uNkulunkulu, abamesaba uNkulunkulu. Sesofika ku preaching, because bazalwane, masikhuluma nge preaching, Including Paul, would never have called any human being God unless that person Insindiso yethu yalandwa ngako ukuhlupheka. Sisindiswe ngey'nhlupheko zomuntu. Hhayi, thina sinezona iy'nhlupheko zethu zisifanele, but sisindiswe ngenxa yey'nhlupheko zomuntu. Luke chapter number 24, noma uqala chapter number 23 verse 50. Is a man of sorrow. Ayikho into abaluleke lale empilweni I don't yakho. think ukuthi it's possible ukuthi ube yi-Christian biblical and deny the reality of But izwi likaNkulunkulu, bathandekayo, siyaqonda. Those are not pastors. Leli gama lisho lutho ngaphandle kokuthi these are languages, literal languages, human languages. Labantu bakhuluma izilimi, like isiZulu siwulimi, isiNgisi siwulimi. These people spoke in Sibingelele babukele emakhaya kwi uhlelo lwe-RCM, Reformed Christian Movement. Sithi ke siwumbuthano wokushintsha kwenkolo yobuKristu eSouth Africa nasemhlabeni wonke nje. Namhlanje ke siphethe abafowethu. Ngiphethe lana uCedric, umfokaChiliza, uNdwalane, bese sihamba noMphephethwa, uVilakazi, umfokaGwala, kodwa ke akasebenzisa sibonga ukuthi uNzimande yena. Sobadedela nje babingelele. Bingelela umfo kaCedric, ubingelela abantu emakhaya nalabo ebuka khona. Ngiyababingelela bonke abathamele le video ngoJesu Kristu inkosi yethu. Yebo, bongumusa mfowethu. Ngiyathanda ukubabingelela bonke ababukeli, ngikubingelele nawe mfokaJob uKristu Jesu, amen. Amen. Bese siphatha ke umfokaCekwane. Ngabe ngiyamthakazela ukuba ngiyazazi, kodwa ke shuthi namhlanje uzositshela ukuthi zithini ezakubo. Ngibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu. No, ngizoshiyela ngelinye ilanga ithakazela. Namhlanje into esihlanganisile ithanda ukuba serious. Kulesikhathi esikusona manje with i-corona ekhona nama conspiracy theories amaningi, abantu be speculate ukuthi sesisekhathini zokugcina, sekufika u666 no 5G. So sibona ukuthi kuwumqondo omuhle ukuthi sesihlangane sikhulume ngazo lezo zinto, sikhulume nge-eschatology, sikhulume ngokugcina kwey'khathi. Kodwa ngaphambi siqale nje, ngicabanga mhlambe kungakuhle sichazele abantu. Khona abantu abakholwa ukuthi i-doctrine ayibalulekile, iy'fundiso ayibalulekile, indaba singavele siyikhonzela inkosi nje. Kungani i-study se-eschatology noma i-study sama-end times sibalulekile? Kungani singamele sivele siyihlalele nje, siyikhonzele inkosi, sikhohlwe izinto zokuthi uJesu uyobuya yini, sobona uma sekwenzeka? Ya, mhlambe umuntu angaqala ukuveza ukuthi ma sibona iBhayibheli, sibona impilo kaJesu, sibona aba ama apostles, into esiyibonayo i-pattern ukuthi they were faithful ekushumayeleni izwi likaNkulunkulu njengaloku linjalo. Even umyalo oclear umpostoli uPaul unikezwe uTimotheo, shumayela izwi kuyisikhathi noma ngesona. So and upostoli uPaul masehambe eEphesus uhlala nama elders. Mawufunda incwadi ye-Acts, uchapter number 20, uthi awashumayele the whole counsel of God. So number one, isifundiso mayelana nokuphela siyi-part of the whole counsel of God. And number two, I don't think ukuthi eBhayibhelini lilonke kunento iBhayibheli elikhuluma ngayo ngaphezulu kwezikhathi zokuphela, because it's one story kusuka kubaprofeti kuza kwi-New Testament, kuza kuma-apostles, kuze kuyogcina ngencwadi yonke, kuyincwadi yeSambulo ekhuluma mayelana nokuphela. So I don't know ukuthi eyiphi indlela ongashumayela ngayo iBhayibheli ngokuthi u-ignore mhlambe imfundiso mayelana nezikhathi zokuphela. And number 3 mhlambe engakuveza ukuthi why kubalulekile ukuthi sifundise mayelana nezikhathi zokuphela, ukuthi this is one big story iBhayibheli elikhuluma ngaso. Lisuka kwi-fall la khona abantu bewele esonweni, likhulume ngama promises uNkulunkulu of i-redemption, likhulume nge-redemption, ngokusindiswa, bese finally likhulume nge-restoration esuke isifocuse more kulokhuzana kuma end times. So Angazi ukuthi ungashumayela kanjani iBhayibheli ngalokuthi ukhulume ngestory sonke seBhayibheli siphelele kusuka kwi-fall kuze kuyofika kwi-restoration. So I think that's the only way esingakwazi ukuthi sibe faithful ngakhona ukuthi sishumayele yonke into. Ya, mhlawumbe futhi eden nje umfowacebane kunento eshiwo kulentuzana umpostoli uJohn mebhala incwadi yesambulo. Into ayivezayo laphana uNkulunkulu ukuthi ubusisiwe ofundayo lawo mazwi esiprofetho, ubusisiwe ofundayo abese ubusisiwe futhi ozwayo. Ngiyacabanga ukuthi any church noma any pastor oshumayela ebandleni kodwa bese shiya lesi sifundiso, abazalwane bayalahlekelwa ilokhu yakubusiseka ile favor yokufunda nokulalela lekhuzana lesi sifundiso lesi sokuphela kwethu. Number 2, ulentuzana uDaniel ngaphambi kokuba agcine isiprofetho singakambuli, iBhayibheli laphayana ku chapter number 12 liveza ukuthi kuyokwanda ukwazi ngaleso sikhathi, and lokho kwanda kokwazi ukuthi abazalwane bayothi uma befunda ngaso ngayo incwadi yaDaniel baphinde bafunde nangesambulo bese bayambuleleka ba-understand ukuthi ziyoba nento zikhathi. That is why noma uthi uyabheka ey'khathini ezadlule bebengazi ukuthi kokwenzeka kanjani, kodwa kulezi zikhathi esikuzona manje siyazi manje ukuthi kuzokwenzeka kanjani, ngoba kusukela esikhathini sikaJesu kuze kuzoba esikhathini sokuphela la khona uNkulunkulu ezazombula zonke lezi zinto zokubuya kwakhe ukuthi kokwenzakalani ekugcineni. And again, see elementary teaching, mangithi elementary teaching ngisho ukuthi si foundational teaching, yona isona sisekelo ekufanele sibe among the primary teachings evangeli. Uma kuthi ashumayela ngokusindiswa komuntu, again you must teach about the end times. Why? Ngoba uma ufunda incwadi yesambulo, ilentuzana incwadi yami emaHebheru uchapter number 6, into evelayo laphayana ukuthi asisuke esifundisweni okusho kahle kahle it's like five abe sifundisa even more than that ngokuphila kwalesi sikhathi. Uzathi asuke esifundisweni sokukhuluma ngokubhabhadisa, not like asikuyeke, but ukhuluma ngokukhula kwabazalwane, kusho ukuthi umzalwane kahle kahle oziconsider njengomzalwane okhulile engasazi lesi sifundiso, okusho ukuthi kahle kahle aka-understand, ayikho into asayikhulile, ayikho into asayiqonda. Ngoba uthini? Uzathi ngokuvuka kwabafileyo asuke esifundeni sani sokushunyayela ukubhabhadiswa, uphenduka kanye nokuvuka kwabafileyo, because ukuvuka kwabafileyo is part of this teaching. Uma uthi kovuka abafileyo, bovuka nini? Usuyangena ey'khathini zokugcina. So uma ukuthi uyayilahla le teaching le, kahle kahle ulahla the core yevangeli, ulahla the basics yongabe umzalwane uyawazi uma esindiswa eza kuKristu Jesu. I think ngaphandle kwalesi sifundiso lesi revelation, alikho ithemba kahle kahle, noma ithemba esiba nalo aliphelele, yabo. There is no hope. Uthi lokhuza uPaul laphana, duduzanani nangalamazwi la. It means there is no hope, there's not even a comfort engatholakala if ngempela lesi sifundiso lesi sineglectwa emabandleni amaningi. And mengena iBook of Revelation, lithi iBhayibheli isambulo sikaJesu Kristu asinikeza uJohane ukuze ambulele noma azise iy'nceku zakhe okuyibandla. It means uJesu himself wayihlupha ngalento ukuthi angimkhombise uJohane ukuze naye akhombise ibandla lonke. So ku-necessary because izwi likaNkulunkulu lifakile isitembu ukuthi ngempela kufanele lifundwe abantu. They need to know ukuthi kuzokwenzekalani. It's not like sizoyeqa nje siqhamuke sesikhuluma ngezulu, but that the event between now and then, kuzokwenzakalani kuleyo event leyo, ibonakala ibalulekile enkosini yethu, kusho ukuthi fanele ibaluleke nakuthina. Mhlawumbe nje uma ungathatha amazwi kaMphostoli Paul kwindlela yaseThesalonika, uthi kubazalwane baseThesalonika, ngithanda ukuba ningazi ngabalele ukuze ningadabuki njengabangenathemba. Just to emphasize kumazwi kamfowethu Cedric ukuthi it's sort of like a hope, it's a Christian hope ukwazi ukuthi kwenzakalani from now on. It's a Christian hope and ayigcini kuphela ukusisiza uku-understanda ngezinto ezizokwenzeka kwi-future, but uJohn uthi uthi siyazi ukuthi uma ibonakaliso siyofana naye, bese uthi-ke kodwa kungabonakala esiyakuba yini, bese ethi abanalo leli themba bayazingcwelisa noma bayahlambulula usuku nosuku, meaning even i-sanctification yethu, uku-understanda lesifundiso kune-influence kwindlela esiphesiwa ngakhona ubungcwele kulesikhathi samanje ngabazalwane. Even indlela esibuka ngayo ama sufferings, ama sufferings, present sufferings manje, i-hope esinayo even kwizinto ey'fana no-corona, ukulahleka kwemisebenzi, Ukushiwa amalungu emindeni yethu, zonke izinto ezenzakalayo ezibuhlungu ezenzeka in this present age, i-comfort esiyitholayo ukuthi siyazi ukuthi uNkulunkulu usithembise noma uNkulunkulu uthembise ini ibandla. Okusho ukuthi ibandla elingenayo i-understanding ephelele mayelana nama-end times noma mayelana ney'mfundiso zokuphela, ibandla elingenathemba. Yeah, as ekhuluma uLando, I'm also reminded of 1 Corinthians 15, uthi uPaul laphana ukhuluma nge-resurrection, akhulume ngayo yonke leyo nto leyo, aze ayofika evesini engikubona ngathi liyi-application ukuthi yini indawo ebatshena yonke le nto leyo, uthi ukuze bahlale begxilile othandweni kaNkulunkulu, bavame emsebenzini emihle. It's like the whole chapter, maningi amavesi akhuluma ngawo, emphasize le nto leyo ukuthi ngempela abafileyo in fact nabo bazovuka. Why ebatshena le nto? So that you can be encouraged ukuthi uvame ngisho nasemsebenzini emihle. So this is the perseverance of the saints as well. Yeah. Uzathi uma bengavuswa abafileyo, then ukukholwa kwethu kuyize. Kuyize. Mfoka Nzimande, awusizele uchazele umlaleli nobukayo ukuthi zini izikhathi zokugcina kahle kahle. Mangase umuntu akubuza ukuthi lesifundiso sezikhathi zokugcina simayelana nani? Siziyini ke zona izikhathi zokugcina? Yeah, izikhathi zokugcina mhlambe ngizothathela nje kuyona umbhalo iBhayibheli. Izikhathi zokugcina masithi siyazibuka, sikhuluma ngezikhathi zokuphela. Izikhathi zokuphela zihlukene ngokwe-nature yazo. Into ayivezayo lapha, into evelayo ngezikhathi zokuphela, uJesu yena uqobo lwakhe uma ekhuluma ngezikhathi zokuphela, uqala ngokuzikhomba kuyena. Ekusho ukuthi kusukela esikhathini sakhe uJesu Kristu kuze koba lapho nagoqa khona umhlaba, izona izikhathi zokuphela lezo. And masikhuluma ngazo izikhathi zokuphela, sikhuluma ngesikhathi sale ibandla. Kodwa esikhathini sebandla ilapho uNkulunkulu ngoba mememezela uqala into yokuqala uma ufunda incwadi yeZenzo chapter number 1, seyikhathini zokugcina uNkulunkulu uyothulula umoya. Yabo? Okusho ukuthi izikhathi zokugcina iBhayibheli ebeliyibukile zisukela ekuqaleni kwalo inonkuzana ukushunyayelwa kwevangeli ngesikhathi sikaJesu. But nakuzona futhi izikhathi zokugcina zasekuqaleni kokushunyayelwa kwazo ivangeli ngezikhathi zikaJesu Kristu kuze kube seyikhathini zabapostoli, bona futhi labo baphinde bamemezela ngezikhathi zokugcina. Esekuyiziphi ke lezo zikhathi zokugcina? Ekuyizona-ke ezimenyezelwa kusukela incwadi yeBhayibheli iqala iziyofika even ngasekupheleni kwayo, okuyizikhathi zenhlupheko eziyawukuza zifikela abantu bonke emhlabeni. Yiziphi lezo zikhathi zokugcina na? Izikhathi zokugcina lapho uNkulunkulu eyobebuyisela ulaka lakhe emhlabeni wonke. Yilapho uNkulunkulu eyobe ephindisela okokuqala kusizwe sakwa-Israyeli ngokungakholwa. Number 2, ephindisela emhlabeni wonke ngokungakholwa nguNkulunkulu. Abese kube izikhathi zokugcina ezichaza lapho uNkulunkulu uqobo lwakhe uJesu eyokwehlezela emhlabeni, ezokwenzana emhlabeni. Okokuqala silindele izikhathi zokugcina la uJesu ezobuya ezolanda ibandla lakhe. And silindele izikhathi zokugcina lapho uJesu ezobuya ezoletha intukuthelo yakhe ngokupheleleyo emhlabeni. And silindele izikhathi zokugcina la khona futhi uJesu Kristu ezomisa umbuso emhlabeni uNkulunkulu awuthembisa ngakuzona izikhathi zokugcina. But there is an end time again. La khona wonke umuntu engicabanga ukuthi uma eyicabanga lezo kufanele sicabange njengalokho umprofeti uEzra noHosea eveza ukuthi leso insuku ziyofana nezinsuku la khona umuntu athatha imephenduka ahlangane nebhere, athi imephenduka ahlangane nebhubesi. Iziphi lezo insuku na? Izinsuku zokuphela la khona uNkulunkulu eyothatha wonke umhlaba awumise phambi kwesihlalo sakhe sobukhosi, la khona uNkulunkulu eyolanda omncane kuze kufikelele komdala, abahlulele bonke ngokwezenzo zabo, abahlulele bonke ngakho konke abakwenzile emhlabeni nangakho konke ungamesabi uNkulunkulu abakwenzile. Uzathi uJuda uNkulunkulu uyawufika azobuyisela ezizweni zonke intukuthelo yakhe ngakho konke ungamesabi uNkulunkulu. Yilezo zikhathi ke lezi esikhuluma ngazo. Kuphinde futhi kube khona izikhathi zokugcina la khona uNkulunkulu eyokwenza khona eyorestore umhlaba nezulu, athi khona kuba khona izulu elisha nomhlaba omusha. Yilapho uNkulunkulu eyonikeza khona abantu bakhe umbuso, esekuwumbuso wawo wonke umuntu kuze kuyoba ingunaphakade. Ezinye izikhathi zokugcina lezo esilindele. Shuthi kahle kahle uma ngithi izikhathi zokugcina iziphi, ngingasho ukuthi sikuzona izikhathi zokugcina, but they are very significant time. Iziphi izikhathi zokugcina ezibaluleke kakhulu umzalwane engafanele athi mehleli azi ukuthi zibalulekile ekhaya? Esithi mesikhuluma sithi izikhathi zokugcina lezi, asikhulumi ngalezo zikhathi, sikhuluma ngezikhathi la kuba khona ukuhlushwa kwabantu emhlabeni okusibiza ngokuthi tribulation. Lezo zikhathi izikhathi esayilindele eziyokuba khona, eziyofika emhlabeni mhla ibandla lingasekho emhlabeni. IBhayibheli lasithembisa ukuthi lezo zikhathi azona izikhathi eziyoficwa abazalwane. Kungani na? Uthi uJesu mayekhuluma kwincwadi kaLekhuzana kaJohn chapter number 14 athi ekhaya likaBaba likunezindlu eziningi, kube benginjenjalo bengiyakunitshela. Abesethi ngiyahamba ngiyakuba ukuba nginilungisele indawo, kodwa mase ngifikile athi ngiyakubuya nginilande ukuze nibe nami. Ngiyazi ukuthi lezo lokho abantu abaningi bayaphikisa, kanti sazokhuluma ngakho, but ileso sikhathi lapho uJesu ayothi mesusa ibandla bese kusala inhlupheko emhlabeni. Lezo inhlupheko ezosala emhlabeni inhlupheko ezobe ziqondene kakhulukazi nawo uIsrael, iphinde ziqondane nayo abantu bokuphela. Bese kuba mayiphela lezo zikhathi, lezo 7 year period, bese kuba khona izikhathi lapho uJesu eyokwehla khona ezulwini ahlulele abantu emhlabeni, amise umbuso wakhe ube semhlabeni iminyaka ewu1000, lapho uSathane yena uqobo lwakhe eyobeboshiwe. Kuthi makuphela leso sikhathi bese kuba ngokwahlulela kokugcina uNkulunkulu akumisele umhlaba wonke lawo boma khona phambi kwesihlalo sobukhosi. Abanye abantu babona ngathi izikhathi zokugcina izwe lezi esikuzo, in a sense leyo yalezi zinto oyishoyo. So abantu babona ukuthi ibandla njengoba kuthiwa akungahlangani sekuyiyo-ke ukuhlushwa lokho okukhulunywa ngakho. Ngicabanga ukuthi kodwa sisazo expanda kulokho. But ungathini impendulo eninganayo bafethu kubantu abathi lezi zikhathi esiphila kuzo izona izikhathi zokugcina? Ungathini kubona ukubakhombisa ukuthi kwi-timeline yazonke lezi zinto esesiyishilo sikuphi njengamanje? Yeah. Noma sikuzona-ke iy'khathi zokugcina lezi iBhayibheli elalikhuluma ngazo, kodwa thina sikuy'khathi zokushunyayelwa kwevangeli, lezi siyibiza ngokuthi i-church age. Asikho kulezi zikhathi zokugcina zokuhlushwa komhlaba wonke, lezi iBhayibheli eliyibiza ngokuthi tribulation. Thina sikuy'khathi zakho ukulokhuzana i-church age. Nanke yona i-church age, njengalokhu uSathane ayesebenza kusukela emandulo kuze kuzoba inamhlanje, abantu behleze kuba khona izinto ezimbi ezenzakalayo. Akusho ukuthi azoba khona izinto ezimbi, kodwa lezi zinto ezimbi azifani nezinto ezimbi iBhayibheli elikhuluma ngazo ezisazokwehlikela abantu emhlabeni wonke. Kungani na? Ingoba ngisho yena umpostoli uJohane mayekhuluma ngalezo zikhathi, lezo zikhathi lezo ziqhathaniswa, iBhayibheli liziqhathanisa nokufika ka-Antikristu, lapho lo Antikristu eyodukisa abantu bonke, abenza abantu bonke ukuthi bangamesabi uNkulunkulu, baze bathathe ngisho uphawu labo. Asikafiki-ke kulezo zikhathi thina. Lezo zikhathi ziyeza, lezo zikhathi lithi iBhayibheli ubuhlungu obungakaze kube khona solokhu umhlaba wasekela. Izisho njalo incwadi kaDaniel uma ufunda from verse number 1 to verse number 3, iyaveza ukuthi ubuhlungu obungakaze kube khona solokhu umhlaba wasekelwa nhlobo. Okusho ukuthi asikafiki ebuhlungwini obunjalo, asikafiki ebuhlungwini obunjalo. So ubuhlungu bujwayele ukufika ubuhlungu, kodwa lobo buhlungu lobo oboba khona ngesikhathi se-tribulation, ubuhlungu la abantu khona uqobo lwabo baze babaleke baye ey'ntabeni bathi intaba iwele phezu kwabo. Okusho ukuthi because abakaze abantu bakwenze lokho, asikaze sifike lezo zikhathi. Thina sikuyikhathi la khona kushunyayelwa khona ivangeli, iBhayibheli lalithi khona uNkulunkulu wayezothululela umoya wakhe abantu bonke, okuyisikhathi esaqala sagcwaliseka mhla abapostoli bethola umoya kaNkulunkulu, beshumayela, beveza izambulo zikaNkulunkulu. Siyaqhubeka-ke leso sikhathi, even though uNkulunkulu engaqhubeki ngokwenza some of ama-gift ayekade khona ngaleso sikhathi, but sikusona-ke leso sikhathi la ivangeli elishunyayelwa khona, lapho ulentuzana umoya kungasiyena umphiki-Kristu, umoya wakhe umphiki-Kristu uyaqhubeka ukusebenza ukumelana nevangeli, nokuthi izinto-ke ezenzakalayo eziwulaka likaNkulunkulu azisebenzisayo, njengoba sibona incwadi kaMaroma chapter number 1 verse number 12, ulaka nje kaNkulunkulu oluvela ngezinto zokuthi kube khona ama-natural disasters nazo zonke lezo zinto, into ezisazoqhubeka lezo ezingasho ukuthi sekuyikhathi zokugcina, but ziyeza iy'khathi zokugcina eziyoba nobuhlungu obungakaze kube khona. So ngamanye amazwi asikafiki kulezo y'khathi. Enye yezinto eyenza ukuthi kube khona ukwehluka okukhona kwindlela esibuka ngayo iy'khathi zokugcina, izindlela esibuka ngayo u-Israel nebandla, i-relation ekhona between the two. Abanye bathi ungalifunda iTestament elidala, kodwa zonke izethembiso ezenziwa to Israel uyithathe uyitranslate uyilethe ebandleni. Lokho kwenza ukuthi indlela obuka ngayo ikhathi zokugcina ishintshe. Noma abanye bathi-ke ibandla alifani no-Israel. Simi kephi thina lapho, and yindaba sithi u-Israel akasilona ibandla? Mhlambe I think uma ufuna kulezi khathi zamanje ukuthatha uIsrael uthi uyibandla, uqala into ekumele uyenze, kumele ushintshe ama-principles of interpretation yeBhayibheli. iBhayibheli ungasalithathi literal, kodwa in a sense iBhayibheli ulispiritualize, uthatha ama-promises uNkulunkulu abewanikezwe u-Israel kwi-Testament edala, obekuyama-promises athinta i-land, ama-promises athinta iJerusalema, ama wonke ama-physical promises nama-promises abeqondene ngqo ne-national Israel. Kumele uwathathe lawo ma-promises lawo, uwa-spiritualize, and ukuze uwa-spiritualize lawo ma-promises lawo uNkulunkulu abewenze to the national Israel, kumele ukuthi iBhayibheli ulokhuzane ulispiritualize. But thina sibelieve ukuthi u-Israel usa-exist, and masikhuluma ngo-Israel, asikhulumi ngo-Israel wakamoya ubizwa ngokuthi ibandla, but sikhuluma ngama-natural descendant, okusho ukuthi laba abasuka ngokwenzalo, abasuka ku-Abraham, u-Isaka noJakobe kanye noDavide ngokwenyama usa-exist. The reason why sikholwa lokho ingoba i-New Testament ayiphezi ukukhuluma ngo-Israel. Even umpostoli Paul kwincwadi kwabaseRoma uthi ezabi izethembiso, mayekhuluma ngezethembiso zeTestament ekudala, and lapho usuke engakhulumi ngebandla, usuke ekhuluma ngo-Israel ngokwenyama. Even kuma-Roma chapter number 10 uthi abakithi ngokwenyama, may refer to Israel, okusho ukuthi iBhayibheli aliphezi ukukhuluma ngo-Israel. Ngamamazi ngaphambi kokuba mhlambe abazalwane bayo-arguisha ngalama passage engathi awekho clear uma kukhulunywa ngo-Israel okholwayo, kumele siqale ngokuthi iBhayibheli kwi-New Testament couple of times likhuluma ngo-Israel, li-refer to u-Israel oyinzalo ka-Abraham, inzalo kaDavide, u-Isaka noJakobe, okusho ukuthi lokho kusakhona. And okwesibili, I think ukuze uthi ibandla liwu-Israel, kune problem ekhona, because uIsrael wenyama iBhayibheli elikhuluma ngayo kwi-Old Testament ureceive wonke ama-curse uNkulunkulu abebathembise wona ukuthi bazowa-receive. Manje uma usuthi-ke manje u-Israel oreceive wonke ama-curse, but ama-promises uNkulunkulu abewathembise wona wasa-apply manje ku-Israel wenyama, ase-apply kwibandla, then again there is a problem. So manje into ekumele siyiqonde ukuthi njengoba umfethu uMusa kade esho, sikwi-church age, and masikhuluma nge-church age sikhuluma ibandla liyinhlanganisela yamaJuda kanye nabezizwe abakholwayo, okusho ukuthi manje sikwi-church age, wonke umuntu okholwayo noma umJuda noma owezizwe uba yiphathi yebandla. But ukuthi sikwi-church age akusho ukuthi kuforfeita noma uNkulunkulu useqedile ngama-promises awathembise u-Israel ngokwenyama. Kwincwadi kwabaseRoma, I think chapter number 11, uyasho ukuthi all Israel will be saved, and lapho usuke ekhuluma ngolokhuzana ngo-Israel wenyama, ufike akhulume ngabezizwe ukuthi bangene kanjani, bese akhulume ngo-Israel, bese egcineni athi uNkulunkulu akazikhohlwanga izethembiso akade eyithembisile u-Israel, because uNkulunkulu akasiyi uNkulunkulu okhohlwayo izethembiso zakhe. So what we believe ke ukuthi kulokhuzana uNkulunkulu ibandla lizothathwa kwi-rapture, njengoba umfethu Musa echaza, and ibandla malithathwa kwi-rapture kuzoqala isikhathi esibizwa ngokuthi tribulation, la khona uNkulunkulu ezobe engcwelisa khona noma ezobe eyiphindiselela khona to the unbelieving nation of Israel. But at the end of the tribulation uNkulunkulu will remember noma uzokhumbula uIsrael and awubuyisele umbuso ayekade uthembisile, ewuthembise kuAbraham, uthembisa kuDavide, uthembisa wawuthembisa kuzo zonke izethembiso ze-New Testament. So yes, we believe ukuthi there is uIsrael and there is the church, and izinto ezimbili ezahlukene. uMatthew 24, uJesu la ekhuluma khona ngezikhathi zokugcina, usebenzisa amazwi athi this generation will not pass until lezi zinto zenzeke. And so i-understanding yebandla seems to be, ibandla no-Israel seems to be a central thing yoku-understanda lelo verse lelo, ngoba uma ukuthi ukholwa ukuthi i-generation in that sense issue the people abaphila ngaleso sikhathi, kuyakuphoqa ukuthi uthi uJesu usabuya ngo-AD 70. Kodwa lela gama lithi this generation lingasho a time and age or a nation, and i-nation ya-Israel sisayibona namanje. Uma sikholwa ukuthi ngempela i-nation ya-Israel isayi-nation ya-Israel, ayika-replace ibandla, it does change a lot endleleni esikholwa ngayo ama-end times, does it not? Yeah. Enye into futhi engifisa siyibheke ngo-Israyeli ukuthi uNkulunkulu isithembiso asinikeze u-Abraham eyintathu. Esokuqala isithembiso asinikeze u-Abraham sokuthi bazodla izwe azomnikeza lona. Lelo zwe uzolinikeza ama-descendant ka-Abraham. And uma wanikeza ama-descendant ka-Abraham uzowanikeza kuze kube phakade. Ulokhu ekushilo i-Old Testament yonke. Masithi uNkulunkulu thina sesiwu-Israyeli. Okusho ukuthi thina sithi sizothola lawo ma-benefits ka-Israyeli. Kanti ibandla lingena kanjani na? Ufuna sazi lama promises amathathu. uNkulunkulu mekhuluma noAbraham umtshela ukuthi bazothola umhlaba, atshela ukuthi uzowanikeza ama-descendant because wayengenanzalo uAbraham. Abesethi wena Abraham uyokuba isibusiso. Thina that is where la singena khona. Thina sithola isibusiso sika-Abraham. That is why even noma uNkulunkulu eqhubeka nama promises at the end mayesebuyisile uIsrael usubusa ezweni lawo, usunenkosi le uNkulunkulu ayithembise yona ukuthi kuyakuba indodana yayo phezu konke. Thina ke sobe sesingena sithola lawo ma-benefits ka-Israel ukuthi izizwe zonke ziyokhothamela lowo mbuso lowo. Kodwa kusho ukuthi thina kahle kahle sesiphendukile saba ngabakwa-Israel. Thina sisenga, mina njengoba ngisengumZulu nje, ngisewumZulu. Wena usiyena, uma umzalwane usiyena u-Israel wakamoya, umZulu okholwayo. Uma ungumXhosa, umXhosa okholwayo, awusiyena u-Israel. That is why ngingakwazi ukuba ngisho uGoliath wakamoya. So angisiyena mina u-Israel. Kodwa siyakwazi ukufunda izethembiso uNkulunkulu akhulume ngazo kulo Testament. Ethembisa abantwana baka-Israyeli ukuthi uyobanikeza umbuso. Lowo mbuso-ke siyanethemba ukuthi mhla uJesu efika eze emhlabeni ezokwenza lowo mbuso lowo. Yilana-ke nathi singena khona-ke esiwu-benefit kulowo mbuso ngoba uNkulunkulu izethembiso zakhe azinako ukwephuka. uNkulunkulu uzowubuyisa u-Israyeli njengesizwe njengoba ethembise ngisho kwincwadi kaDaniel, awunikeze umbuso u-Israyeli. Yeah, and I think iyona into ebekholwa uJesu Kristu, because we can always come to Christ. Mofunde incwadi kaMateyu chapter number 19, uPetru lapho uyabuza ukuthi thina sidele konke sakulandela ngokuphinda ukuzalwa siyozuza na? And uJesu Kristu ubanikeza izethembiso, nina ningilandele ngokuphinda ukuzalwa ezweni elizayo niyohlala ezihlaleni eziwu-12 nihlule lezi eziwu-12 zakwa-Israyeli. Osho ukuthi uJesu Kristu lapho bengakhulumi ngo-Israel wakamoya oyibandla spiritual. That's why ziya-specify niyohlala ezihlaleni eziwu-12 nihlule lezi eziwu-12 zakwa-Israel. That's why I said ukuze ushintshe wonke lawo ma-promises kumele ushintshe i-interpretation yeBhayibheli, kungabisaba i-literal, grammatical, historical interpretation of ama-scriptures. La sibuyela khona siyobheka ukuthi i-order ibithini and laba ababebhalelwa bayi-understanda kanjani leyo nto i-order ekade yisho, because indlela oPetro abayi-understanda ngayo was i-promise uJesu Kristu abanikeza yona, it's a future promise abathembisa yona where uNkulunkulu will be restoring the nation of Israel. And uzubona indlela abaresponda ngayo kwincwadi yeZenzo chapter number 1, uphinde wabafundisa ngombuso. Bathe beqeda ukufunda ngombuso, bathe Jesu izikhathi sisini ikhathi singena nini kulo mbuso lo, singena nini kulo mbuso? Wathi akusikona wena ukuthi nazi ikhathi uNkulunkulu ayimisele kuyena. Abesethi ke nina njengamanje ngithola amandla ukuthi nami ngiyoshumayela. Okusho ukuthi ke njengamanje nginga-aphila nakubefundisi ukuthi bafethu asiqhubekeni ishumayela ivangeli, kodwa u-Israyeli wakamoya asiwona. Omunye ngathi hayi no, kusho ukuthi kuleso sikhathi leso uJesu was saying awusekho umbuso. But ku-chapter number 3 indlela uPaul uPeter akhombisa ngayo kwintshumayelo yakhe ku-chapter number 3, kodwa times of refreshment are coming. So phendukani so that God would bring those times of refreshment. So okusho ukuthi they understood ukuthi the kingdom is still coming. Kunento ebalwa umfowethu uBongumusa la mayelana nokuthi kusho ukuthi angiyena uGoliath wakamoya. Would you say ukuthi indlela esibuka ngayo i-Old Testament esibuka ngayo ibandla will affect indlela esi-interpreta ngayo even lawo ma-narratives esiwathola ku-Old Testament? Yeah, ngiyacabanga ukuthi izos-affecta kakhulu, izos-affecta even nakwi-future. That is why abantu abaningi they miss the point njalo uma befunda izwi kaNkulunkulu. Into yokuqala, into abantu abayikholwa wrong ukuthi uNkulunkulu uma ebhala iBhayibheli ubefihlela abantu iqiniso. Into yokuqala le engingafisi siyiqonde, uNkulunkulu wahlahla izwi lakhe li-clear, li-clear. Uzasho uDavid izwi lakhe li-clear even ku-119, even incwadi yama-Revelation lize lithi iBhayibheli ubusisiwe ozwayo ofundayo uqala khona uzofunda bese ubusisiwe ozwayo. Okusho ukuthi ngesikhathi lo munye efunda lo munye uzozwa, asidingi nje i-interpret. Okusho ukuthi masibuka izwi likaNkulunkulu, that's how simple it is. Even though ekhona ama-challenges la khona, uthola ukuthi sidinga ukuthola ama-account historical and so forth ukuze sikwazi ukuqonda lawo ma-parts, kodwa iqiniso uNkulunkulu lenza labalula. So into eyi-problem ukuthi njalo masifunda izwi likaNkulunkulu sili-spiritualize, singalithathi izwi likaNkulunkulu silibuke ukuthi uNkulunkulu bekhuluma nobani, ekhuluma ethini, sibuke lelo zwi lelo, sibuke ngemumva, sibuke ngaphambili, bese siyazama ukuthola ukuthi yini uNkulunkulu ade yisho kulo muntu ayisho kuyena. Then bese siyazibuza ukuthi thina singena kanjani. Manje ngithi uDavid wabulala uGoliath, bese ngithi-ke mina nginoGoliath wakamoya, seku-wrong, anginawo uGoliath wakamoya. Into engiyaziyo mhlawumbe ukuthi uNkulunkulu njengoba wabulala uDavid, kungenzeka kwi-application if nawe uhlangana nama-problems, umthembe lowo Nkulunkulu ukuthi wakwazi ngisho ukubulala uGoliath, akakwazi futhi ukukusiza nakuma-problems akho, kodwa hhayi ukuthi ama-problems akho awuGoliath. Yeah, and ama-end times, they are part of one story. So I don't think ukuthi ungakwazi ukuba faithful ukuthi ufunde kahle wonke lamanye ama-part of this one story bese ugeje i-part eyodwa esegcineni. For sure ugeja le paragraph esegcineni in one letter uzokwenza vele ubuye uzo-misinterpreta lamanye ama-part. So I strongly believe ukuthi umuntu ongayitholi right ilokhuzane eschatology, there's a strong possibility ukuthi abuyele a-misinterpret even amanye ama-passages. Umfowachileza osisize la, njengoba sesibonile nje umehluko ukuthi ukhona between ibandla no-Israel ucacile futhi, akuyona nento idinga ukuthi izigcine noma idinga ukuthi idinga ukuthi uhambe uyofunda deep, dig deep. It's so clear and defined in the scriptures. Ungayibeka uyithini i-future ya-Israel compared to i-future yebandla? Ukhona into eke yabalwa umfethu uSondlo la ekhuluma ngokuthi iBhayibheli lithi u-Israel wonke uzosindiswa. Ungacontrasta kanjani lokho between ibandla no-Israel? Ithini i-future ya-Israel, ithini i-future yebandla, and kuhluke kanjani lokho kokuwu-two? Njengoba futhi ade belokhu be-refer back na kuye ulokho incwadi kaDaniel. Laphana I strongly believe ukuthi there was ilo i-pause ekhona between lela uviki le 69 nalele 70 umprofeti uDaniel asuke ekhuluma ngayo, and then lo pause ke then uJesu Kristu uyayicacisa nabapostoli bayayicacisa ukuthi kusho ukuthi that was the church age. And then uPaul uthi babekwa ngaphansi koba noma benziwa khuni inhliziyo yabo ukuze inamba yethu thina sisosindiswa thina bezizwe ize ipheleliswe, and then nabo ke babe sebayasindiswa ke bese ku-benefithe kanjalo ke elokhuzaneni embusweni uNkulunkulu abathembisa wona. So it's a njengoba uLando kade esho ukuthi i-story nje esiyi-one esikhulu esihle sokusindiswa kwesizwe, sisindiswa kanye nathi ngelokhuza ngokwe-timeline noma ngokwe-plan kaNkulunkulu. So as ibandla lizosindiswa futhi nalo ibandla lizosindiswa lonke, kanjalo no-Israel naye uzorestorishwa wonke. And la sikhuluma ngabantu vele abakholwayo, because that is into esifana nayo nabo. Mekuthiwa yini ama-similarities between u-Israel nelokhoza nebandla, ukuthi bobabili labantu laba badinga ukuthi bakholwe, because ayekho umuntu vele ozongena ezulwini noma oyobona uNkulunkulu if engakholwa uKristu Jesu. So iyona into esifana ngayo ke leyo. Into esihluke ngayo ukuthi bona bayisizwe original. Ngicabanga ukuthi chapter number 9 or chapter number 10 wama-Romans la esho khona uPaul eveza ukuthi bahluke ngani ngathi kuthina, athi ithembiso zafikela kubona, athi uJesu Kristu lo inkosi yethu unegazi labo. Kahle kahle bebengcono kakhulu kunathi abese, kodwa futhi ayakuveza ke lokho ukuthi bekuyicebo likaNkulunkulu ukuthi bona babekwe lapho ebukhunini bey'nhliziyo zabo bangakholwa, njengoba bengakholwa iningi labo kuze kube manje, ukuze thina inamba yethu ipheleliswe and then nalaba abazobe beseleke bese beyakholwa and then sibe umbuso munye kaNkulunkulu esikhathini esizayo. Yeah, mhlawumbe futhi ukuveza ukuthi in terms of amalokhuzana ama-events, just to add kulokhu mfowethu Cedric abekusho, ibandla njengamanje i-event, the next event kwibandla elilindele, thina sonke nje sihleli la, into engenzeka kuthina ngenzeka kube ukufa. And masikhuluma ngokufa sikhuluma ngokuhlukana komzimba nomphefumulo. La khona umzimba siwuthatha siyongcwaba and umphefumulo uye kuNkulunkulu. And then uma umuntu efa kube intermediate state, and intermediate state la khona umphefumulo wakhe lo muntu ofile usezulwini, and lo mphefumulo walo muntu ofile osezulwini ulinde into eyodwa ebizwa ngokuthi i-rapture. I-rapture izokwenzeka kwibandla. And yini i-rapture? I-rapture la khona uJesu uKristu ezobuya khona emafini secretly, and then kwenzeke khona i-resurrection. And i-resurrection la khona imiphefumulo yalabo abazobe besezulwini izohlangana nemizimba yabo ezobe ivusiwe, iguquliwe, and then kube ne-reunion noma kube nenhlanganisela. And labo abazobe bekhona emhlabeni ngaleso sikhathi, uthi umpostoli Paul, bazoguqulwa noma imizimba yabo iyoguqulwa bese bohlangana nayo inkosi. So ibandla lilinde lo nto ebizwa ngokuthi i-rapture. And then u-Israel wona into oyilindile njengamanje ezokwenzeka kuwona ukuthi ngesikhathi ibandla lithathwa lisindiswa, lihlwithwa emhlabeni, kuzoqala iminyaka ewu-7 okubizwa ngokuthi tribulation. Leyo minyaka leyo specifically iminyaka ezobe directed to the national Israel. So uNkulunkulu ila khona ezobe buya ebuyela isizwe sakhe, okuyisizwe sakhe oku-Israel. So then ekupheleni kwalo minyaka leyo ewu-7, kuzobe se ibandla selibuya khona, libuya kanye noJesu Kristu kanye no-Israel ozobe usindisiwe kulokhuzana kuma-tribulation nama Old Testament saint resurrectiwe. Then sizobuyela sizoqala together sekuhlangene ibandla kanye no-Israel iminyaka le 1000 ye-millennial kingdom. And kwiminyaka ye-1000 ye-millennial kingdom, the leading noma laba abazobe belida, kuzobe kulida yena u-Israel, because God will be fulfilling our promises, and then we'll be sharing kuma lokhuzana kuma blessings, as umfowethu Musa kadesho, we'll be sharing kuma blessings kanye nayo Israel ku-millennial kingdom. So kusho ukuthi ibuyela kuleya mbuzo lona wey'khathi zokugcina esike sakhuluma ngawo, ukuthi mesikhuluma ngey'khathi zokugcina, kusho ukuthi sikhuluma ngokuthi there is no other event ekhona e-between manje nokubuya kaKristu ebuyela ibandla, manje ne-rapture, kuthina ezibandla. And then ngamanye amazwi futhi the next move of God ukuthi apheje u-Israel, and lo kuhlanzwa kwa-Israel kuzoqala uma thina sesi noma ibandla seli-rapturishiwe. So ngicabanga ukuthi this is ilokhuza futhi this is into uDaniel ahlezi ayekhulekela, because having studied abaprofethi bonke, oJeremiah nani nani, uDaniel was convinced ukuthi iyona lento u-70 years lo babeke eBhabheli, ukuthi masekhuluma uChorus ethi sebengabuyela, uDaniel babejabule ukuthi okay, we are going back to izwe lethu njengoba ilokhoze i-prophets zikhulumile, abaprofeti bekhulumile. But now into ayimbotherisha kakhulu ukuthi yini indaba iningi majority lithi iBhayibheli yasala kwa-Israel, then kwaphuma ingcosana noma yasala eBhabheli, kwaphuma ingcosana ekwabiyona eyakhuphukela elokhuzana eJerusalem. And as he was praying, ebuza uNkulunkulu ukuthi kanti are not these times wawusikhombise zona yini, the times of refreshment? Ingilosi iyaqhamuka izomcacisela ke manje umbono ukuthi ke no, akusisona lesikhathi enisilindele, lesikhathi enisilindele siyeza, but okwamanje uIsrael akakazeki izithombe zakhe, akakabayeki oNkulunkulu babo, akakayeki ukuthanda izwe nani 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 nani. But that is why kuza ilokho the great tribulation, ukuthi uIsrael uzohlupheka, and after sehluphekile ila elithi iBhayibheli uzokhonza noma uzokholwa uNkulunkulu, uzobe seziyekile bonke labo uNkulunkulu aphuma nabo eGibhithe, bonke labo uNkulunkulu abathola eKhenana, bonke labo uNkulunkulu ayehla nabo baye eBhabheli, uzobe seziyeke zonke lezo zinto lezo abese ekholwa uNkulunkulu. And iplan kaNkulunkulu yokuthi uIsrael agcine sekholwe nguye uyasivezela lapho koJeremiah nokoEzekiel ukuthi iyona le great tribulation, izona le inhlupheko lezi ezizayo ngesikhathi sokuphela. Abanye bathi ke, uma sithi iBhayibheli lithi wonke uIsrael uzosindiswa uma sekufika izikhathi sokuphelela kwabezizwe, bacabanga ukuthi sisho wonke umuntu oIsrael oke waphila kusukela esikhathini sika-Abraham, laba reject igospel ngaleso sikhathi, nabaFarisi abaphila ngesikhathi kaJesu. Uma nje umuntu ewumIsrael wonke uzosindiswa. Ngabe lokho esikushoyo? Akusikona lokho esikushoyo ukuthi wonke uIsrael uzosindiswa, ukuthi wonke umuntu ngokwemvelo. Sishilo sathi umuntu oyosindiswa umuntu oyokholwa, umuntu oyokholwa. Uma ethi umpostoli Paul akusibona bonke abakwa-Israyeli abangabakwa-Israyeli, mhlawumbe sithi uma sithi wonke u-Israyeli uyosindiswa sithi noJudas Iscariot uyobe phakathi. Akusikhona lokho esikushoyo. Esikushoyo ukuthi sithi u-Israyeli uyosindiswa njengesizwe. And uIsrael uyosindiswa njengesizwe, Israel uyokholwa uJesu Kristu. Ngoba ithini imbhalo uzakhosa umpostoli Paul athi ngokuba kulotshiwe ukuthi uyawubanikeza kuyovela umsindisi asuse ini ukungalungi kaIsrael, right? Kuyovela umsindisi asuse ukungalungi kaIsrael. And the more uyabheka lapho umpostoli Paul still talks about uba uJesu Kristu, ukuthi there will come a time la khona abantwana bakaIsrael they will believe kuJesu Kristu. And siyakholwa ukuthi noma njengoba bekhona kulesi sikhathi abanye, but ngesikhathi se-tribulation nasekupheleni kwaso, uma uyifunda kahle incwadi ka-tribulation induza ne-Revelation chapter number 12, chapter number 11 to 12, uyathola laphana ukuthi ngalesikhathi la khona uNkulunkulu ebathumelele khona usazobathumelela ama-witness awu-2 azoshumayela enza izimangaliso, abantu bawazonde bengafuni ukuphenduka. Kuzothi ngaleso sikhathi mhla uNkulunkulu ewavuse wabuyisele ezulwini, lawo ma-Jewish witness azobe ekhuluma ngaye uJesu uqobo lwakhe. Lawo ma-Jewish witness azothi mase kubuyiswe ezulwini uNkulunkulu evula izulu ethi wozani lapha, bekubone enyuka, lithi ngalolo langa lelo they will believe in God. Okusho ukuthi many Israelites on that day will believe in Jesus Christ. Absolutely almost the nation. Because bona bazobe behlushiwe beyibonile izinto zenzeka kubona. That is when ke khona sibona kufulfileka khona incwadi kaDaniel elithi ngalesikhathi abantu behamba behlupheka nge-tribulation, lithi ukwazi kokwazi. Yilabo bezobe befuna ama-answers ngey'nhlupheko abezobe zikubona, because u-Antichrist uzobe ekuyona isizwe saka-Israel. Bawuthi-ke ngaleso sikhathi leso bese babheka kuye lo ababekade bemkhandela. Bese basindiswa. And the qualification ukuthi ube um-Israel khona iyaveza ukuthi ukukholwa. So Israel wangempela, the true Israel. Awusiyo Israel ngokuthi uzalwe uDavid. Yabo, awusiyo Israel ngokuthi usuka ku-Abraham. U-Israel ngoba ukholiwe. So Israel wangempela is the believing Israel. Kunento esiloko siyikhuluma la yalama tribulations azokwenzeka. If ngilandela kahle ku-timeline yethu sikanje, sinesikhathi sikaJesu la aphila khona, wafa wavuka, bese kuba khona i-church age le sithe sikuyona njengamanje. Then sithe emva kwalokho kuzolandela ini into engenzeka kithi okushilo uthe it's either sizofa noma sizoba kuzoba khona i-rapture. So i-rapture yini kahle kahle? Asike sichaze lapho bese siqhubeke sishone phambili sikhulume nge-tribulation ukuthi i-tribulation yini, yini ezobe yenzeka ku-tribulation. Base siqale kwi-rapture. I-rapture yini kahle kahle? Kuyini yini i-rapture, and uma ichazwa izwi leNkosi lichaza kanjani ukuthi iyokwenzeka kanjani, ukuthi iyokwenzeka nini? I-rapture ila khona umpostoli Paul mayesilobela incwadi yabaseThessaloniki ethi khona abazalwane into abangayilindela njengamanje ukuthi bayahlwithwa. Siyazi ukuthi bakhona abanye abangakholelwa kuyona i-rapture, but ngizoveza ukuthi why sikholwa ukuthi i-rapture izoba khona. Asiqale ngalezwi likaNkulunkulu. Umpostoli Paul mayeveza uveza ukuthi abazalwane bayahlwithwa, athi ngokukhala kwecilongo lokuqala, right? Abese yasivezela lapho ukuthi uJesu Kristu uqobo lwethu uyawukwehla ame emafini. And bese lithi ke thina akasiyokubandulela asebelele. Lithi bona bazovuka kuqala bahlangabeze inkosi, bese ke thina kanjalo siyabalandela. Akusukwenzeka njengoba abanye behleze bechaza uma bezama ukwenza kube ihlaya bethi siyondiza njengama-helicopter. Le nto leyo ifana njengalokhu uPhilip athathwa ekade eshumayela kwenye indawo wabekwa kwenye indawo. Akandizanga njenge-helicopter. The very same phrase esetshenziswe lapha, ukususwa kwaPhilip ekade ekhona waba kwenye indawo wasuka la kade ekhona. And akuvezi ukuthi kosala ingubo njengoba kuhleze kuvezwa ama-movie. Kodwa sikwazi ukuthi umuntu uyohlwithwa. Into yokuqala esiyaziyo ukuthi njengalokhu abazalwane umpostoli Paul eshilo kwincwadi yamaseKorinte chapter 15 ukuthi njengalokhu kunemizimba ekhona emhlabeni, ikhona futhi nemizimba yasezulwini. Abantu bayovuka abantu bahlangane nemizimba yabo, and labo bantu labo babe sebehlangana nenkosi babe nayo indaba. Yingoba iBhayibheli liveza ukuthi ibandla lingumakoti wewundlu. And during that time sikholwa ukuthi kuzoba khona ibhema seat ukwahlulelwa kwabazalwane. If umzalwane ade kholwa kodwa uzathi umpostoli Paul echaza athi uyakudlula enentuzeni emlilweni, kube sengazuthi uyakudlula kube sengathi uphuma emlilweni, yabo. Akekho umuntu ongadlula kube ngathi sephuma emlilweni ngokwahlulelwa kokugcina. Kodwa uma ekhuluma lapha ukhuluma in light of ifundiso ukuthi kungenzeka mhlawumbe umzalwane, for example, kungenzeka umzalwane uthi ekholwa ekholwa kube nezinto ezithize azenzile ezingamkhiphi kwi-salvation, ngoba sikholwa ukuthi uJesu Kristu okuyena osindisa umuntu, uyena futhi oveza ofeza ukusindiswa komuntu, kodwa kumenza umuntu abe perfect. But there will be that purification iBhayibheli elisivezela ngayo, bese siyangena embusweni wakhe Kristu Jesu, siyohlala naye etafuleni, kube umshado wewundlu. Okay, ngalesi sikhathi kobe kwenzeka khona i-tribulation emhlabeni. And then enye into esiyibukayo nge-rapture, it's exactly as uJesu echaza ku-chapter number 14 la ethi khona, ngiyakunilanda nibe nami kubaba. Okusho ukuthi siyakholwa ukuthi uJesu Kristu uzosithatha sibe kunye naye. Bengeke uJesu Kristu athi ngiyonilanda nibe naye, khona wathi uJesu Kristu uma ekhuluma lapho usuke ekhuluma ukuthi ngiyoba ngiya esiphambanweni, so ngiyonifela bese ngiyanithatha nibe kunye nami, nibe nobudlelwane nami. Uthi uJesu ekhaya likababa. And uJesu mawufunda iy'ncwadi, chapter number 6, chapter number 5, chapter number 7, chapter number 8, chapter number 10 kaJohane, ikhaya likababa uye kuphela uthi mina ngiphuma kulona, akekho wakwaya kuyona, imina kuphela engiphuma kulona. So methe ekhaya likababa kunezindlu ey'ningi, kusho uJesu ukuthi you have a place there, you will go there. Because omunye umuntu bezozibuza ukuthi siyokwenzani ezulwini, bajwayele ukubuza bakwenzani abantu ezulwini. Khona nje wayesho ethi alikho izulu, siyokwenzani ezulwini, abantu badala basemhlabeni. Yes, siyezulwini for umshado lo iBhayibheli elisikhombisa wona. And lo mshado will take 7 years, and after that 7 years we will come back kanye noJesu Kristu ezoletha umbuso emhlabeni. La yokwehla khona namasenti ofuna incwadi yeSambulo chapter number 19, chapter number 20. Nayi into engifuna siyibuke ukuthi i-rapture, enye into edala sibe confident ngayo ukuthi even kwi-church history, masikhuluma nge-church history sikhuluma ngobaba abafundisa ngey'fundiso zokukholwa. Mawubuka nje kwi-church history uthola ukuthi okokuqala omunye umzalwane ngisathi singamkhotha, noma ngingakhotha ababili, omunye umzalwane okhulumayo ngayo kwincwadi ayibiza ngokuthi Against All Heresies, uyabhala lapho akhulume ngokuthi kulentuzana u-Arrhenius. U-Arrhenius mayebhala uthi mayebhala emazwini akhe achaza ukuthi kuzoba khona isikhathi sokuhlupheka, abesethi kodwa ibandla liyakuraptureshwa, asebenzise negama elithi aphaso, athi ibandla liyakuhlwithwa, athi before kufike lezo zikhathi lezo. Ku-chapter number 5 wencwadi yakhe, ku-28, chapter number 28 wencwadi yakhe ukhuluma ngalezo sikhathi, athi ibandla liyakuhlwithwa. And ubhala lokho, lowo mfundi lowo ube umfundi kaPolycarp, uPolycarp ube umfundi kaJohane uqobo lwakhe. And lowo mzalwane bekade eyibishop lebandla laseSmiri, iBhayibheli elikhuluma ngayo kwincwadi yeSambulo chapter number 3. So ngeke-ke ukuthi as early as that umuntu obe ngumfundi womfundi kaJohane okuyena obona isambulo sithi into ayifundisile evele ezwini lenkosi is not biblical. So abanye bathi iqale ngo-1800. Lento ibuhlungu ngoba abantu bafunda iy'ncwadi zabantu abangakholwa izwi kaNkulunkulu bese bavuma ukuthi i-history leyo abayikholelwayo. Mobuya even kulentuzana uSirius naye ukhuluma one and the same thing, uthi jabulani bazalwane, ubhala around 280 ukuthi ku-second century ngaseqaleni naye uthi akujabule ibandla ngoba nini bazalwane, nina nizobuya kulezo zinsuku ngokuba ibandla, aphinde asebenzise nalo igama elithini ulentuzana uSirius apha athi nani ibandla lenizoba njani, liyakuhlwitha, athi ibandla liyakuhlwitha, it will be snatched out, noma lizoba haphazed, to use that word, okusho ukuthi ibandla liyakuhlwitha uqobo lwalo. So you can go on and go on ngayo i-church history, uyabona ukuthi abazalwane bebeyikholwa leyo nto leyo up until ngo-300 AD, ngo-300 AD la khona sibona khona umzalwane lo uma-parts of i-Africa ulokhuzana u-Augustine. U-Augustine uyena obengayikholelwanga-ke ilokhuza, uyabona ukuthi kude kangakanani, akayikholelwanga i-rapture. Why engayikholelwanga i-rapture Augustine? Vele Augustine uma ubheka ibandla, Augustine uthole naye i-teaching ye-gospel from other disciples far more away from apostle, which can happen ukuthi kwi-interpretation yokustruglisha eyedwa engekho ama-resources, it happen ukuthi naye wathola a wrong understanding. We don't affirm him ukuthi akayena umzalwane, we affirm him ukuthi umzalwane, but he got that part wrong. So ibandla lizokhethwa. Yeah, and mawubheka indlela ilokhuzana incwadi yeSambulo mhlambe eveza ngakhona ku-chapter 1 kuya ku-chapter number 3, I think alikho igama eliphindaphindwe njengegama elithi church in a way ukuthi 19 times kukhulunywa ngebandla, but kusuka ku-chapter number 4 kuze kuyofika ku-chapter number 19 u-silent, iBhayibheli alisho lutho lapho mayelana nelokhuzana lebandla. Actually ku-chapter number 4 and 5 kukhulunywa ngalo ibandla libizwa ngama-elders as lisezulwini, akusakhulunywa ngalo lisemhlabeni. Then mase ukhuluma ku-chapter 19 sibheka lapho kuma-verses okuqala ibandla li-prepare ukubuya lize emhlabeni. kanye noJesu Christ, and we-refer kulona ibandla njengomakoti wewundlu ku-verse number 7 ka-chapter number 19. Then emva kwalokho sesibona selibuya kanye noJesu Christ, selibuya ezulwini, okusho ukuthi somewhere phakathi ka-chapter 3 no-chapter 4 ibandla lapho kusuke rapture lithathiwe khona ngaphansi kwe-promise uJesu Christ abenikezele kuSambulo chapter 3 verse 10, ngokuba ulondile izwi lokubekezela kwami, nami ngiyakukulonda ngehora lokulingwa eliyakufika ezweni lonke, lokulinga bonke abakhileyo emhlabeni. So uNkulunkulu bevele ekuthembisile ukuthi ibandla liyohlengwa kule hora lokulingwa. So ibandla, even uThessalonika uyaveza ukuthi ibandla liyohlengwa kulolu. Abaningi bayadefenda bezama ukuveza ukuthi hhayi, lokhu akuhlengwa, lokhu kukhulunywa ngokuhlengwa from, meaning ibandla lizorapturishwa kuyona i-tribulation. But yeah, ayenzi sense because ibandla selisufferishe for ama-centuries amaningi. Sibone abantu beshiswa, kwenzeka izinto ey'ningi, but asikaze sibone behlengwa from, okusho ukuthi asikaze sibone ukwenzeka lokho. So ibandla lakhulunywa ngokuthi ngelize lingene qo kulama-great sufferings noma kulama-great tribulation. So uNkulunkulu uyolokhuza uyolihlenga ibandla. So yes, there is a rapture. Yeah, so kusho rapture is the i-preservation noma i-remove kwebandla from ilokhuza i-great tribulation, esuke izela ku-Israel nomhlaba wonke-ke ozobe ukhona ngaleso sikhathi leso. Njengoba uSondlo esho ukuthi from chapter 4 we find a split, sama events khona la akhuluma khona ngezinto esuke zenzeka ezulwini, then kube khona la akhuluma khona ngezinto ezenzeka emhlabeni. So angiboni ukuthi ungakwazi ukuhlanganisa lokho ukuthi kwakwenzeka ngesikhathi angazi kuphi nani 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 nani, because those ama-events ahlukile lawo siwabonayo, ukuthi ukhuluma ngama-event akhona ezulwini, o-marriage supper of the Lamb nakho konke, then at the same time abe wakhulume nangabo ko-chapter 13, ekhuluma ngo-666 nayo yonke leyo nto leyo, ukhuluma ngama-event asuke enzeka emhlabeni. So yeah, ngicabanga ukuthi kusho ukuthi the summary will be i-rapture ukususwa kwebandla, li-preserve-welwa ilokhuza from i-tribulation, kanjalo futhi nokugcinwa-ke kwesithembiso uNkulunkulu asenzile kulo ibandla ukuthi angeke size singene kulo kuhlupheka. It doesn't make sense ukuthi umakoti wewundlu aphinde ahlushwe futhi. So kungenza isizathu ukuthi why abantu bengakholelwa nje. Bayibona impossible because abamkholelwa uNkulunkulu. Bakubona kuyi-impossible ukuthi uNkulunkulu asuse abantu emhlabeni wonke. Kwakuwukuthi kuyobukeka kanjani lokho emhlabeni wonke. And ila ngifuna ukubona ukwazi khona ukuthi mhla sekwenzekile lokho, ila kovela khona ngempela ukuthi abantu abamkholwa uNkulunkulu. Because uma sebesukile abantu benjalo bathi nama-natural disasters bafile and whatsoever, but they will not believe ukuthi ngempela kobe ibandla. Nanokuthi-ke futhi enye into ekunikeza i-confidence nalokuthi ibandla akusona wonke umuntu obiza uJesu. Ila uba khona ne-confidence ukuthi ibandla, it's few selected people. Njengoba bebaningi kangaka abantu esingathi bayimiliyoni, mhlawumbe sithi abantu bayimiliyoni, we were talking about not even the hundreds of people. We are less than hundreds. But on a billion of people, it's very few people abayibandla. So lento ifuna ukuthi i-question nawe umzalwane ukuthi, are you really a Christian? Are you really a believer in Christ? Ingathini impendulo yakho? Ngizophonsa ku-Cedric lo mbuzo. Kubantu abathi igama lithi rapture alikho eBhayibhelini, ingakho singayikholwa, ingoba ayikho eBhayibhelini, asiliboni igama lithi rapture. Yeah. Ngicabanga ukuthi akhona namagama angekho eBhayibhelini of ezinye izinto esiyikholwayo kodwa ezikhona eBhayibhelini. Because it's not the exact term esisuke sikholelwa kuyona, but it's i-event as a whole ukuthi iBhayibheli likhulumile ngayo, even if kusho ukuthi-ke umbhalo wakhona akalibekanga ngalela gama umfethu uMzimande kade lokhu elisebenzisa lesiGreek noma lesiHebheru, akalibekanga ngalelo gama, but ukhulumile ngalo, ukhulumile ngokususwa kwebandla. uPaul uzathi ku-chapter 15 ngokuphazima kweso, twinkling of an eye, ngendlela ezobe i-fast ngakhona, it's like the movement of iso lomuntu and people will be gone. So alikho igama, but kukhulunyiwe ngayo. So umuntu owenza lo argument kufanele ukuthi angayikholwa ne-Trinity. Yeah, kufanele angayikholwa i-Trinity. Ngoba alikho igama elithi Trinity eBhayibhelini, but kukhulunyiwe ngayo. Angikholwa neBhayibheli. Alikho igama. Kodwa likhona lesihapazo. Likhona. Alikho igama elithi iBhayibheli eBhayibhelini. Yeah. Wafana igama lethi eschatology. Alikho. So it's the name of the event. Yeah, that's true. Can we speak briefly about le ndaba ye tribulation? Ngicabanga ukuthi khona okuncane sesicoshile kuloko kade sikukhuluma, i-purpose ye tribulation, nanokuthi izobe yenzelweni, nanokuthi izokwenzeka nini. Kodwa sike sizame ukuthi singene kuma details ayo. Iyini kahle kahle tribulation? Izokwenzeka nini, and what is the purpose ye tribulation le ekhulunywa ngayo eBhayibhelini? Yeah, mhlawumbe ngingavele ngiveze i-purpose mhlawumbe ngaphambi kokuba ngidedele futhi ukuveza i-nature yayo. I-purpose yayo i-tribulation iyona oqala ngingathi uNkulunkulu ezoyiphindiselela to the rebellious people. So uNkulunkulu ezoyiphindiselela kubo bonke abantu abaphike ivangeli nabaphila impilo zabo zonke bedinaya uNkulunkulu. Kakhulu i-tribulation, I know ukuthi abantu bayiviewa as ama-sufferings enzeka manje, where people are suffering from different things. Laphaya masikhuluma nge-tribulation, sikhuluma ngoNkulunkulu uqobe infuse ulaka lwakhe phezu kwabantu. And lelo laka likaNkulunkulu lithinta even imvelo, i-nature, lithinta ilanga, lithinta intaba, lithinta ulwandle, lithinta zonke lezo zinto lezo, because uNkulunkulu yena uqobo osuke ezele ukuzoyiphindiselela kulezo zinto lezo, kuloko kudinaya kwabantu bedinaya ivangeli. But also kuyona i-tribulation, uNkulunkulu is saving Israel, noma ungcweliswa kwe-nation Israel. That's why umfethu uNzimande bekhuluma ngama-witness awuthiwa ekhuluma ngo-144,000 wabantu abazovuswa preaching ilokhuzana i-gospel, because many people will be saved during ilokhuzana tribulation from in nation Israel, because uNkulunkulu is saving also ilokhuzana isizwe Israel, and also it's the fulfillment of other promises uNkulunkulu ayekade wathembisile. That's why kade sithi ilela sonto lokugcina likalokhuzana likaDaniel, because uNkulunkulu is also fulfilling ama-promises e-Old Testament kade wathembisile towards ilokhuzana the nation Israel. Yeah. And khona lento ayisho Daniel ku chapter number 9 verse 24, uthi amasonto angamashumi, ingilosi lechazela uDaniel lokho ukuthi kuzokwenzakalani mhla uphela. Uthi amasonto angamashumi 7 anqunyelwe abantu bakho nomuzi wakho ongcwele. Abantu baDaniel futhi, those are Israel, the Jews, and that's nomuzi wakho ongcwele being ilokhoza the land itself le ekhona. Uzokwenzani purpose? Uqeda iphambeko, ukhawula izono, ukwenza ukubuyisana ngobubi, ukungenisa ukulunga okuphakade, ukunamathelisa umbono nesiprofetho, nokugcoba indlu engcwele ngcwele. So uyawabeka la malokhoza lama purposes awu-7 ukuthi this is why kuzokwenzeka lezi zinto lezi. So that is one of our purpose mesibheka uIsrael, ukuthi izobe yehlela uIsrael futhi izobe yehlela emhlabeni wonke, njengoba kade esho umfethu Sonto ukuthi uNkulunkulu eyiphindiselela kuwo wonke umhlaba owonile phambi kwakhe. Then for uIsrael ilo sevenfold leyo, ukuthi uzoqeda iphambeko, uzokhawula izono zakhe, uzokwenza ukubuyisana ngobubi, uzongenisa ukulunga okuphakade, uzonamathelisa umbono nesiprofetho, uzogcoba indlu engcwele ngcwele, of which is ithempeli esobe silibona physical. Yeah, njengoba uNkulunkulu uyadithembisile chapter number 4, even ku-Deuteronomy chapter number 4, just like that esho umntwanani ukuthi umiselwe abantwana bakaNkulunkulu u-70 weeks, of which the first 483 years fulfilleka kona kuIsrael. That is amazing. And masikole ukuthi there is a gap and there is last one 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 last one week leyo 7 years, lo one week okugcina nawo futhi, because uyiphatha lo 70 weeks owawo abantwana baka-Israel. And again ku-chapter number 4 kaDeuteronomy, njengoba uNkulunkulu ayethembise u-Israyeli ukuthi if they believe are ungodly ezweni abanikela lona, uzobathatha uNkulunkulu ayimise ekuhlukeni ey'nhluphekweni, bese babuyisile ey'nhluphekweni, aphinde athi uzobavisitha bona uqobo lwabo, aphindiselele. Khona ayisho lapho kuJeremiah chapter number 30 uverse number 7, before i-restoration ka-Israel, uthi laphana, funa nje uverse 7 kuphela, uthi, "Alas, that day is great, there is none like it. It is a time of distress for Jacob, yet He shall be saved out of it. UJakobe uNkulunkulu uzowusindisa kuwona kuyona isikhathi se-tribulation, yabo, uzowusindisa kusona isikhathi se-tribulation. Firstly, kuveza ukuthi isikhathi sika-Israyeli ama-tribulation. So u-3.5 years wawo uDaniel uveza specifically i-focus ibona ngqo Israel, because kusuke kususwa ngisho akufika kubekwa ngisho amanyala ethempelini. Yila uNkulunkulu eveza khona ukuthi ngasekupheleni kwawo abaningi-ke laba usindiswa. Ku-chapter number 12 uveza kanjalo, bese la specifically verse number 7, chapter number 8, uyaveza ukuthi uDaniel-ke, uJeremiah, ukuthi that time uNkulunkulu uzosindisa u-Israyeli out from that time, yabo, uzosindiswa bona. The church is saved from tribulation. Or First Thessalonians, even chapter 1 verse 10, I think verse 10, even second, ngisakhumbula kahle. Ilentuzana ibandla, they will be saved from tribulation, but u-Israel will be saved out of tribulation. So that is why Israel uya ku-tribulation, asindiswe phakathi kwayo, and it's a time of Jacob's trouble. Yeah, and I think that ilokhuzana into eyenza ukuthi si-believe ukuthi uzofulfileka ngaleya ndlela uNkulunkulu ayichaze kuDaniel, ukuthi uJesu Christ kuMateyu 24 u-quote uDaniel uma ngibona amanyala incithakalo. So u-quote straight kuleya ndlela ilokhuzana giving as i-event esazokwenza kwi-future literal ngaleya ndlela ulokhuzana uDaniel akade ichaza ngayo. And mfowethu Musade veze uDaniel noMateyu uveza into eyodwa uDaniel 12 verse 1, ukuthi ngaleso sikhathi uMikhayeli uyakuvela, isikhulu esiqhamileyo esimele abantwana babantu bakho. Kuyakuba yisikhathi sokuhlupheka esingazange sibe khona kusukela ekuveleni kwabantu kuze kube leso sikhathi. So that's why sithi khona ama-tribulation enzeka manje, but so khona iy'nhlupho ezenzeka manje, but lawa abizwa ngokuthi ama-tribulations, bese ahlukene nawo kabili. Khona u-3.5 years oku-false peace, bese kube khona u-3.5 years ubizwa ngokuthi i-great tribulation, because iy'khathi lezi ezingakaze zibe khona futhi ezingasawuphinde zibe khona. So that's why ungeke ukwazi ukuthatha ama-tribulation uwabeke kwi-church history, uthi leya nto ku-first century okuyama-tribulation, because lesazi lama-events awubone phindaphinda kuma kwi-church age, but leza y'khathi iy'khathi ezingakaze zibe khona futhi ezingasowuphinde zibe khona kwezulu zisefike ngayo. Izithi incwadi esambulo uma bezingashothishwanga, so uMateyu, akekho umuntu obeyosurvive if bezingashothishwanga. That's why sibona ilanga lifiphala, because even u-24 hours would be very short ngendlela ebekwenzeka ngakhona, because leza zikhathi kumele zenzeke isikhathi esifishane, because if bekade ziyilento enkulu, akekho bengakwazi ukusurvive the way bezobe ezi-intense ngakhona. So Antichrist ke will come for first 3.5 years, enze khona i-false peace emhlabeni, in a way ukuthi bonke abantu abaningi bobe be-happy with it, sort of like in a kind of rulership yakhe. But kulokhuza ku-3.5 years wesibili phakathi nawo, Antichrist will do ongafanele endaweni engcwele ngcwele, and ngesikhathi enza okungafanele endaweni engcwele ngcwele, ithi incwadi yesambulo babaleka, because kobe sekuza manje these great tribulations ke manje elokhuza incwadi esambulo ekhuluma ngazo. So they must flee, babaleke ilokhuzana abantu ba-Israel kuthiwa phezu kwendlu angabusehla, angabusabuyela endlini. Wo kwabesifazane, wo kwabo bebencelisa ngaleso sikhathi nabakhulelweyo, because kuyobe kuyikhathi enzima ezobe zize direct to the national Israel. Let's talk about lezi zinto ey'phakathi khona ku-Revelation ey'chaza ukuthi zizobe zenzeka ngaso isikhathi se-tribulation. Sibona laphana kukhulunywa ngo-666, kukhulunywa ngomphiki Kristu ozovela, but okokuqala nje asike sikhulume ngalezi zinto ezenzakalayo zolaka lukaNkulunkulu oluphonswayo ezulwini, nomlilo owehlayo, nama-earthquakes enzekalayo, nokufa okuzoqhamuka kuzezweni lonke. Lezo zinto lezi siyifunda lapho, nama-beast aphuma from out of the sea anamakhanda ayisikhombisa. Lezo zinto funeka uma siyifunda, siyifunde kanjani? Are they literal noma izinto eziyama-figures of speech? Esingathi masiyibuka siyibuke siyi-interpret ngenye indlela, sithi hhayi, mhlambe lokhu kusho okunye, akusho lokhu okubhaliwe ngqo la ezwini lenkosi. Asesikhulume ngalezo zinto kuqala, lezo bantu abangithi uma beyifunda bayibone zi-weird ukuthi zingenzeka ngempela in real life. Should we take lezo zinto as literal things or as izinto ezi-figurative nje? Yeah, mhlawumbe ngicela before ngidedela abafike bachaze specific umbuzo wakho bethu bahle, ukuthi masikhuluma nge-literal, historical, literal, grammatical interpretation of ama-scriptures, oqala si-deny typology, ukuthi iBhayibheli liyakhuluma nge-type. Kwesibili, asi-deny ama-figures, ukuthi liyakhuluma ngama-figures, but we are saying sithatha into eBhayibhelini as i-figure uma lona iBhayibheli i-suggesta njenge-figure. Sithatha into eBhayibhelini as i-typology uma lona iBhayibheli i-suggesta as ilokhuzane i-typology. Njengoba kade sikhuluma nge-issue yebandla, ukuthi awukwazi ukuthatha i-Israel, ibandla as i-Israel as i-typology yebandla, because kunama-curse a-fulfilled to the literal Israel. So even ama-promises kumele a-fulfilled to the literal Israel. And again, iBhayibheli throughout liyaveza ukuthi there is u-Israel ngokwenyama, so awukwazi ukuthatha as i-type. But should we not take ukuthi u-Adam i-type kaKristu? Sikuthatha as i-type because uPaul uyakuveza literal ukuthi kwakukade kuyi-type. So asi-deny type. Kwesibili, asi-deny ama-figures, but ama-figures nakhona masiwa-understand ama-figures iBhayibheli lisitshelayo. Ngamazwi, uma uJesu ethi, "I'm the door," we know ukuthi uJesu Christ is not the literal door, so asikhulumi ngalokho. But usho ukuthini uJesu Christ bethi, "I'm the door"? Yini what is the door? And uJesu Christ kwi-context yakhona babe-understand kanjani? So we are not denying ukuthi kukhona ama-types. So kanjalo nakwincwadi yeSambulo, khona izinto eyi-literal as lezi akhuluma ngazo, chapter 1 kuya chapter 2 kuya chapter 3, khuluma ngebandla, and khona futhi so ku-chapter number 6 kuya ku-chapter number 19 khona izinto eyi-literal, and again khona futhi izinto eyi-figurative. But asifanele sithathe incwadi yonke sithi incwadi figurative, and yonke into encwadi yeSambulo kumele ibe figurative. Iyona iBhayibheli straight kumele lisivezele ukuthi lezi zinto zilokuza zi-figurative noma zi-literal. And again, sithe i-tribulation ku-fulfilleka last one week noma ilokhuzane, yes, of ilokhuzane uDaniel, okusho ukuthi there is a relationship enkulu phakathi kukaDaniel also nencwadi yeSambulo. So amanye ama-figures noma izinto ey'ningi ekhulunywa ngazo laphaya, we can use incwadi yelokhuzane kaDaniel to understand clearly ukuthi kahle kahle incwadi yeSambulo ikhuluma ngani lezo zinto lezo. So we can understand incwadi yeSambulo. So abanye bangathi mabefunda lapho uJesu ukuthi he is the door, bese kuphuma izambulo zokuthi hinge yini yona namabhawodi. Uyini u-666? Asike sikhulumeni, abantu ba-fascinated kakhulu ngo-666. Abanye nje bazibahlanganisa ngisho ama-number plate, number plate yakho imike yaba no-6 ababili, bese bahlanganisa u-5 no-1 nje nabo, 5 no-1 u-6, ukuthi kuno-666, le moto kaSathane. Yini lenza abantu babe fascinated kangaka ngo-666? Ngabe si-expect ukumbona manje u-666 ukhona lo muntu ongasho ukuthi hayi, nangi ngiyambona mina umphiki Kristu lo kuchazwe lapha kwathiwa inamba yakhe iwu-666? Singamkhomba yini njengesikhathi samanje, noma funa simlinde ngalesa sikhathi se-tribulation? And uyini yena u-666 lokukhulunywe ngayo laphana? Is it a mystical number? Is anything wrong with i-number 666 iyodwa uqobo lwayo? For example, umuntu maye ne-cellphone number nje no-666 phakathi, is there anything wrong with that, ukuthi u-666 ukhona lapha enambeni phakathi? Can we get clarity mayelana no-666? There's nothing wrong with the number 666. Into esiyaziyo ke ngawo 666, ngicela ukufundela nje ulo iSambulo chapter 13. Ngicela soqala ukufunda ku verse number 16, chapter 13 verse 16. Uthi senze ukuba bonke abancane nabakhulu nabacebileyo nabampofu nabakhululekileyo nabayizigqila bazibeke uphawu esandleni sabo sokunene noma ebunzini labo, ukuba angabikho ongathenga nokuba athengise uma engenalo uphawu. igama lesilo noma isibalo segama laso. So kusho ukuthi kahle kahle kufanele khona uphawu olukhona, ngeke umuntu azakwazi kusho ukuthi ukutrade, ukuthenga nokuthengisa if engenawo uphawu noma igama lesilo noma isibalo segama laso. Uverse number 18 bese sinakho ukuhlakanipha, onengqondo makabale isibalo sesilo, ngokuba siyisibalo somuntu nesibalo sakhe singama-666. So ukhona ne-666 manje. Well, ngiyakwazi mina ngiyothenga esitolo, kusho awukakabikho ulokho 666 because bathe la awukwazi ngisho nokuthenga, awukwazi ngisho nokuthengisa if ungenawo lolu phawu lo 666 lo oshiwoyo. And ilokhoza ku 2 Thessalonians chapter number 3 uPaul uzabatshela ukuthi nganitshena ngaphambilini ukuthi yini emvimbile ukuthi angafiki, ekhuluma ngalo muntu omubi ozosebenza ukonakala emhlabeni wonke, ekhuluma ngaye Antichrist, specify ukuthi ibandla ngamazwi akasoze afike noma ngeke aze afike as long as kusakhona ibandla kuyilona elimbambile. Kusho ukuthi amanye amazwi umusa kaNkulunkulu wona osavimbile ukuthi angaqhamuki lo Antichrist lo ekhuluma ngaye. Yeah, kunjengoba kunjalo ukuthi laphana it's very simple. Lokho ngisho ngiyakhumbula nje ngizokusho lokho ukuthi ngisayikhala. Ngisayikhala sithi phuma khona so okwe-faith. Khona ubhuti wayehamba ngemoto eyayibhalwe 766. And lo bhuti lo ngahlezi ngithi ngibheke impilo yakhe kubona. Sathane. Ngokubheka intambo sathane. Ngoba imoto yakhe iphumile 766. Okusho lokho kahle kahle leyo number plate akayitholanga meaningfully and akayitholanga with the submission ukuthi ukhonza uSathane. So la into esiyitholayo ukuthi after isilo lesi ekhulunywa ngaso, ofuthi siyazi ukuthi-ke isilo suke sikhuluma uma ufunda kwincwadi kaDaniel iyazichaza izinto ukuthi yini, ukuthi kuzoba khona amakhosi athize and then the last king yaleyo nkosi yokugcina ezovela kuma-10 horns ekuwumbuso wokugcina okumbuso wamaRoma, the last one kuzobe ku-Antichrist. So Antichrist vele izobe ene-power emhlabeni wonke. So iBhayibheli libuza ngenkosi. Lithi-ke uzokwenza isithixo abantu afune bakhuleke kusona, yabo. Abesethi-ke abesebenzela abantu uphawu oluzo-honorisha ukukholwa kuyena, yabo. Ongazange azakhuleke kulolo phawu. Into elisivezela yona iBhayibheli la verse number 16 lithi senza futhi kuba bonke abancane nabakhulu nabacebileyo nabampofu nabakhululekileyo nabayizigqila bazibeke uphawu esandleni sabo sokunene noma ebunzini labo. Yabona uyithatha lento aware ukuthi ngithatha uphawu le la 666 la lo muntu lo uthi mangalithathi lolu phawu ngeke ngikwazi ukwenza yonke lento ebalwe la. And if I was to get a little power, i-freedom ukuthi ngikwenze. So because it's currently naleyo option, 666 is coming now. Even though i-numbers ngaba phela this is 606, leyo number ikhona even this may ngabhali math nje ngoba ugashama calculation eklasini ngoba 606 efanele ngisabe ngisisheke isibalo. I-numbers khona. But bese lithi-ke ohlakaniphile akaboni lesi sibalo somuntu. Because uzobe sekuthathile lokho specific what declare ukuthi uphawu olurepresenta yena. Therefore, abantu bebeyithatha optional. Okusho ukuthi njengamanje singabuyela even kule issue yama-vaccine. Should I take i-vaccine ngoba mhlawumbe ino-666 and whatsoever? NgokweBhayibheli akuveli ukuthi 666. Yabona angikwazi ukuthatha into zakwa-medicine manje ngithi senze u-666 ngoba akukabi nje uma kuthiwa mhlawumbe angithathe i-vaccine to honor u-Antichrist or else I die. Angizoyiyeka nje. Kodwa uma kuthi akukabi njalo, iBhayibheli alingivezeli la. So I would just say umzalwane akakhuleke in those times. Uma ukuthi uyabona ukuthi uyagula and mhlawumbe yena akafisi ukuthatha i-vaccine, mhlawumbe akakhuleke and be able to get this, because this does not mean in this present time there is a 666 or operate umhlaba. Akusho ukuthi uSatan does not have that code. He does have that code because why? They are worshippers of Satan. More in America there is a temple of Satan. Abantu abemdumisa khona public. They do claim that number ukuthi kaSatan and they do worship bazibangela ama-symbol. That is true because umoya kaSatan uyasebenza kubona secretly. Kodwa la kwincwadi yesambulo, njengoba desho indodana incwadi kaJohane, uyasebenzela uJohane ukuthi uzombulwa after sekusuka ibandla, ambulwe fully wonke umuntu ngabe sithatha lokho. And it's not a system. Akusiyona i-system o-antichrist. Abantu abaningi they believe ukuthi system thizeni, yabo. IBhayibheli likubeke kwacaca, njengoba kade efunda ubaba uNzimande laphana ku-chapter number 13, ukuthi umuntu, it's a person ozobe kwi-position ye-power ne-great influence. UDaniel uzathi uyohlala ethempelini likaNkulunkulu, azenze engazuthi uyena ophezulu konke, and enze naloko kuthula lokho nalokho no-Israel. So this is a literal man okhona. Uyamchaza uDaniel ngendlela azobe ingozi ngakhona. Khona la azathi khona uDaniel ngeke aze abe nendaba ngisho nanabantu besifazane, of which urefer kumakhosi onke omhlaba ake abakhona, akaba powerful, ukuthi vele i-downfall yabo was abantu besifazane nayo yonke loo nto leyo. But this one uthi ayikho into ezomphazamisa, uzobe focusile ekuruleni umhlaba, and uzokurula umhlaba ngokuphumelela, enikeziwe vele amandla-ke nguNkulunkulu, because akekho umuntu ongenza lokho if uNkulunkulu engavumile. And then kube khona nomprofethi lo wamanga ozobe eprofetha alongside him. And uyasho ubaba uNzimande laphana ukuthi people will be worshiping uSatan. Chapter 12 wamalokhoza uRevelation uphela ngokuthi lithi iBhayibheli uSathane uDraco lo wanikeza iAntichrist amandla. And then mawuqala uchapter 13 uyavela uAntichrist out of nowhere, lithi iBhayibheli waphuma olwandle, meaning shuthi akekho umuntu o-understandayo ukuthi wavela kanjani noma uqhamuka kuphi nani nani, but ukhona, is there. And then abantu lithi iBhayibheli baworshipha yena Antichrist, baworshipha noDraco onikezile i-Antichrist amandla. And then as ebusa, there is this false prophet naye, lithi iBhayibheli wavela emhlabeni naye. And then yena umprofethi wamanga wenza le mangaliso ezinkulu, uyabo, ehlisa umlilo nazo zonke lezi zinto lezo, causing abantu to worship ilokhoza i-Antichrist. So singasho ukuthi mhlambe i-dark trinity noma i-trinity. Yeah. Reverse trinity. Yeah, reverse trinity, because we find uSathane ekhona ewu-mastermind behind yonke lento. We find the Antichrist nayo ikhona, and we find umprofethi wamanga pointing abantu to i-Antichrist, and uDraco giving Antichrist amandla. It's like uJesu uNkulunkulu, uNkulunkulu uBaba, iNdodana noMoya oNgcwele, yabo. So ngicabanga ukuthi they are trying to orchestrate leyo into leyo, and be influence abantu ke against uNkulunkulu, because it is iBhayibheli kwakubhalwe inhlamba and wayekhuluma yonke into embi ngoNkulunkulu nabo bonke abantu abasezulwini. So this is a man, a literal man, umuntu njengami nawe, ne-false prophet naye kuzobe kuwumuntu njengami nawe. Otherwise if kuyi-system, izohlala kanjani i-system ethempelini kaNkulunkulu? If kuyi-system, lithi iBhayibheli baphonswa echibini lomlilo bezwa. So how can you throw i-system echibini lomlilo? So these are literal people ekhuluma ngabo. Nibobheka even ngisho ukungena kwakhe, yabo, ukuthi i-focus yakhe yokuqala iba mayelana ne-worship system. That is why u-3.5 years umayelana u-Israel, iyona nto ezobe bahlukumeza kakhulu leyo, because there will be some who are still faithful kwi-Jewish system. Izobahlukumeza more kakhulu leyo nto leyo, and that will lead to i-persecution kakhulukazi yayo. And then the last part ke izobe sejikela khona umhlaba-ke, sekubuyela even tribulation towards the whole earth. So lento le ama-symbol again, ngiyacabanga ukuthi uma ubuka la, you are able to connect, yabo, umntwana ekhuluma nge-Great Sea lapho kuthiwa qhamuka olwandle olukhulu. It's not like kwaphuma some animal from the sea and it dominated the world. Uma uya kwincwadi kaDaniel, you can see ukuthi lapho it talks about the people. So because ikhuluma ngabantu, so okusinikeza ilungelo lokuthi thina sikwazi ukuclaim ukuthi that symbol, yabo. So ama-symbols sikwazi ukuwa-claima, siwasebenzise kwincwadi yesambulo. Ama-symbol esiwathatha kulona futhi eBhayibheli. Awukwazi ukuthi ngithi the Great Sea bese ngiphinde ngiqhamuke neyami interpretation. I go to the Bible and take that interpretation. Uma ukuthi alikuvezi, then ngiyithathile ngokuyi-literal injalo. Uma ukuthi iBhayibheli lithi kwehla umlilo ezulwini washisa abantu emhlabeni, and ayikho enye indawo engivezela kahle leyo nto leyo ngaphandle nakhona i-context ibalulekile, futhi kokwehla umlilo. So many of the things will be literal. Uma kukhulunywa lapho ngokudliwa kukhulunywa ngokuphela kwe-stock emhlabeni, those things will be literal. Kukhulunywa ngokuphela kwey'vuno ney'tshalo kube khona indlala, those things will be literal. Ama-locust, they will eat amalokuzana, iy'tshalo. Ayikho enye into edla iy'tshalo ngaphandle kwama-locust. It's not like it's something that will be happening spiritually. Most of those things are just are like that nje. Yabo, few confusing parts adinga ukuthi umuntu abuyele kwincwadi yani kaDaniel awuthole interpretation. Why? Because leya ncwadi leya ikhona because of his le nto kuyenzeka, just like amazwi kaSolomon, lokho khona ilokho kwakhona, naloko okukhona ilokho kuzayo, lokho kwakhona ilokho kuzayo. It's like uNkulunkulu will be repeating this history, but le iyenziwe yaba more intensified. Just as it done elokhuzana e-Egypt, I think. Getting Israel out of ilokhuza iGibhithe, same thing will happen. And it's amazing lento abafethu ade besho ukuthi abantu, they are quick to spiritualize yonke into. We do have abantu who are preaching lesa inhlupheko eziwu-10 ezenzeka laphana eGibhithe as being figurative, no, not literal. They even interpret ukudlula kwabantwana bakwa-Israel olwandle olubomvu kuthiwa ama-tide, angazi, low tide, high tide. But iBhayibheli libe lasho ukuthi kwakuyi-wall ngapha nangapha, amanzi ahlukana. Yabo, so it's lezo zinto lezo, we're trying to ukubeka ingqondo yethu ey'ntweni zikaNkulunkulu and we sigcina sihlange, if I may say. Yeah. Kukhona abantu abakholwa ama-conspiracies with regards to lo 5G ofikile, which is just i-upgrade nje from 4G, and bayilinka with i-coronavirus lekhona njengamanje, bayihlanganise no-666. Angazi kusebenza kanjani kahle kahle, kodwa kuhlangene nje khona engqondweni zabo, kwenza i-sense. Yiphi indlela e-right yokubuka i-corona? I think abafethu baye bakhuluma ngayo before, but asike siyilinke with what we are talking about now. What is the right way of looking at i-corona or looking at ama-disasters nje that are happening? Because abantu are looking at ama-disasters, looking at ama-diseases. At some point babebuka i-HIV as that disease le ekhomba ukuthi ngempela ngempela sekuyikhathi zokugcina. Kuhamba kuhamba kwatholakala ama-ARVs, abantu bayayiphilela manje with i-HIV, and that's what they are doing manje nge-corona. Bathi njengoba uJesu wathi kuba khona izifo ey'ningi, wayesho yona i-corona, and no-5G now linked ne-corona in a way, no-666 now, because bafuna ukusicontrola through 5G ukuze sikwazi ukuworshipha lo 666. What is the right way of viewing ama-disasters and diseases? Are they because they are unfolding of i-history esikhombisa ukuthi iy'khathi sezifike ekugcineni, or are they existing for another reason, completely out of what we are talking about today? Okay. Number one, I think kumele singabuka ama-event bese siyo-interpret iBhayibheli, kumele si-interpret iBhayibheli bese sibuka ama-event. So I think enye into eyingozi njalo ukubuka ama-event enzakalayo bese kube iwona si-interpret-ele iBhayibheli, other than thina ukuba ne-clear understanding ukuthi iBhayibheli lifundisa ini and ama-expectations ethu abe yilawo iBhayibheli elikhuluma ngawo noma lawo iBhayibheli eliwathengisayo. So I used to say i-coronavirus is a big thing eyenzakalayo emhlabeni. It's shaking almost the whole world as into enkulu. So I would say yes, this would be personal. I-coronavirus iyalinka to ama-eschatology noma ama-end times in a sense ukuthi we believe ukuthi ububi will buzoloke bunyukile, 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 and i-coronavirus is part of i-corruption nje yomhlaba wonke as a whole, ukuveza ukuthi umhlaba u-corrupt kangakanani and uqhubeka kangakanani ulokhuzana ube corrupt. So in that sense ukuthi evilness nobubi nokugula nokuhlupheka nesoro nazo zonke izinto zoloyinyukile, I think yes. And again, uMpostoli Paul uyaveza lapha kwincwadi yabaseRoma chapter 1 verse number 18 ukuthi uNkulunkulu ngokulaka uNkulunkulu ambulwa luvele ezulwini phezu konke ukungamesabi uNkulunkulu wabantu abathi iqiniso ngokungalungi. So and I believe ukuthi ulaka lukaNkulunkulu lwambulwa ngey'ndlela ey'ningi. UJesu Kristu ukhulume nge-disaster la khona kanye kufike abantu khona ethempelini kwenziwe umhlatshelo, babulala abantu, baxubana igazi labo negazi ley'mbuzi. UJesu Kristu uma ningaphenduki nanina kuyoba kanjalo. And veza ukuthi leya event ekade yenzeka lapha ethempelini kwakade kukwambulwa kwentukuthelo noma kwakade kukwambulwa kolaka likaNkulunkulu. So I do believe ukuthi ama-event awukwambulwa kwentukuthelo kaNkulunkulu phezu kwabantu abathi iqiniso ngokungalungi. And singabala ama-event ezifo ezahlukahlukene, singabala ama-event okugingqika kwey'moto, singabala ama-event amanye athinta umhlaba njengokuzamazama komhlaba, njengama-tsunami, ontabamlilo nazo zonke izinto ezenzakala, even i-poverty nazo zonke lezo zinto lezo. So I believe in a temporal sense awukwambulwa kolaka lukaNkulunkulu, but ulaka lukaNkulunkulu luhamba nomusa. That's why ukhulume nge-HIV ukuthi ibe khona, but kwagcina sekutholakala ama-ARVs ukuthi akwazi ukuyi-control. So I believe ukuthi ulaka lukaNkulunkulu, and many people will die and many people will suffer ngalezi zinto ezenzakalayo because uNkulunkulu is pouring out ulaka lwakhe. But at the same time kunomusa uNkulunkulu awenzayo ewenzela abantu in a way ukuthi noma abantu besufferisha noma abantu kwenzeka zonke lezi zinto, akwenzeki kubona bonke abantu mhlawumbe futhi ngendlela efanayo, even if ngathiwa abantu abone ngendlela efanayo. Ingakho ethi uJesu, uma ningaphenduki kuyoba njalo nakunini. Because sometimes you look at these things, people are dying, and say ulaka kaNkulunkulu liza kulaba bantu, but we are doing the same things laba bantu abazenzile. So we should look at these things and just evaluate ourselves and repent ezonweni zethu, because uma singaphenduki nakuthina kuyokwenzeka kanjani. So ulaka kaNkulunkulu nomusa, because uNkulunkulu directed to the specific number. Abanye abantu bayagula bashona, abanye abantu bayagula basinde, abanye abantu baphepha even bangayitholi. Same people abenze the same sin, because uNkulunkulu is showing ilokhuzana umusa wakhe over these things. Nomusa uNkulunkulu ngempela. And ama-disasters akanjalo, instead of ukuthi asenze sixwaye noma siphume kuNkulunkulu, kufuneka sikhumbuze ukuthi sizoni kangakanani, bese ekusikhumbuzeni ukuthi sizoni kangakanani sikhumbule uKristu. That's what I always tell ama-patients esibhedlela, ukuthi ukugula kwakho uzube la esibhedlela akusho ukuthi ngoba uyisoni kakhulu, futhi akusho ukuthi ngoba uyisoni kancane. Ukukhumbuza ukuthi uyisoni njengabo bonke abantu. Noma ubani angagula, noma ubani angafa, nawe ungafa, nami ngingezwa kusasa sekuthiwa ngisekho, sengiyiginqekele nemoto. Zonke lezo zinto ziyi-reminder ukuthi isono seze emhlabeni saletha ukufa. Asiphenduke ngoba nathi sizofa ekugcineni, and i-future yethu will be determined by whether besikholwa uJesu Kristu noma besingakholwa kuye. And le technology ukuthi abantu kube khona into ebaningayo, it's an amazing thing to show ukuthi ngempela there is this one thing elokhu ikhulu eyenza ukuthi abantu babe bakwazi ukuba linked to one person or to one thing, yabo. Okusho ukuthi nayo i-technology does play a role towards iy'khathi zama-end time. As much as it keeps growing, it keeps growing. I think it will be part of those things okwazi ukuthi mhla sekufika even no number ka-666 or code, abantu bakwazi ukuthenga noma ungathengi, will be linking you, but it doesn't mean ukuthi at this moment it is part of this. Yandisa indlela yokukwazi ukona. Yokukwazi ukona. That is what technology does. Ikuthembisa ukuthi izokwenza impilo yakho ibe lula, kodwa in a sense ikufundisa iy'ndlela ezintsha zokona. Makes you an effectual and a very effective sinner. Very effective. Asike sikhulume ngaloko okuzokwenzeka emva kwe-tribulation, great tribulation. Emva kwa-7 years uJesu comes back, and he comes back with 1,000 of his saints. Futhi usebuya nebandla ukuzokwahlulela umhlaba, and sikholwa ukuthi lapho uyofike a-destroy konke bonke abantu abangakholwa emhlabeni. This is where he is going to establish i-millennium yakhe for 1,000 years, la sizophila khona nenkosi ibuse emhlabeni literally for 1,000 years. Kukhona ama-schools of thought ahlukileke with regards to le millennium, lo 1,000 years, which literally means a millennium. Khona ba ama-millennials, khona ba ama-post-millennials, sinasama-pre-millennials. Zisho ukuthini zonke lezi zinto? Ukhona mhlawumbe unga-unpack-a ukuthi bakholwa yini ama-millennials, ama-post-millennials, and thina sikholwa yini, and what is wrong with the other two schools of thought? Yeah, ama millennial. It's a negative term. Esho ukuthi they deny i-millennial kingdom. But I don't think they deny. Bayayiphika ngempela. But banendlela ethile ukuyi-understand. They understand or they deny the literal earthly ruling of uJesu Christ. So I believe ukuthi uJesu is ruling manje and i-rulership yakhe is spiritual. So uyabusa and i-rulership yakhe is spiritual, and abazalwane in a sense they will rule, but not literal, but spiritual. So as a result they bathatha ama-promises a-literal uNkulunkulu awathembisile, bawa-spiritualize abe ama-promises are spiritual in a sense. Yeah, so I think they believe ukuthi i-millennial kingdom ne-tribulation ku-parallel kanje and kwenzeka manje, kwenzeka parallel simultaneously. We are in tribulation and at the same time there's a millennial kingdom. The millennial is in heaven and the tribulation is isemhlabeni, yenzeka manje, literal kanje. So what is wrong with that? Ukuthi uzomele ukuthi reinterpret ilokhuzana iBhayibheli and ushintshe amalokhuzana ama-interpretation, because I know masiya kwamanye ama-passages e-gospel iBhayibheli zithatha literal, but masiza kuma-prophecies then we change ama-principles of interpretation and sithathe iBhayibheli as figurative and we change ama-promises. So I think ayikho indlela ongaba faithful ngayo as this view kwilokhuzana in this one story. I don't think they are faithful kusuka kwi-fall kuya kuma-promises kuya kwi-redemption kuya kwi-restoration. I don't think are faithful, so they disconnect in a sense this one story. And again, the view, I think uma kuziwa kwi-millennial kingdom, yeah, so they would have to take Israel njengebandla and to take ibandla as lokhuzana Israel, and ekade sisichazile ukuthi mhlambe amapha ama-dangers mhlambe angaba khona. Now then there's a post, a post. So a post bona, that's why kuthiwa i-post, basho uJesu Kristu uzobuya emva kwa e-millennium. So kuzoqala kube millennial kingdom bese uJesu Kristu abuye after ilokhuzana i-millennial kingdom. So bona baviewa kuzobe church age, and then kwi-church age kube khona isikhathi esincane se-tribulation, and after tribulation bese kube khona i-millennial kingdom ezobe ikhona futhi la elokhuzaneni emhlabeni. So in a sense they believe ukuthi umhlaba uzoba ngcono, ube ngcono, ube ngcono, ube ngcono. Abazalwane they will be dominating, abazalwane i-gospel izonqoba njengoba nje kunama-promises uJesu Kristu asinikeza wona uMateyu 28 asamsenze sizobafundi. So umhlaba wonke uzogcina usu-Christianized. So umhlaba wonke uzogcina usufollow i-Christianity and umhlaba uzoba better, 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 and umhlaba uma usungcono usu-perfect uJesu Kristu uzobuya. So in a sense lapho isambulo is disconnected. Isambulo asekho chronological njengoba sithatheka, meaning kwisambulo sibona uJesu ebuya uqala i-millennial kingdom, but in this view kuzoqala i-millennial kingdom bese ulokhuzana uJesu Kristu uyabuya. Akuhlukile nesifundiso se-New Apostolic Reformation. Ama-seven mountains, kunama-seven mountains kumele ibandla liwaconquerishe bese uJesu uzobuya. Funeka sidominate education, sidominate ku-finance, sidominate ku-politics, sidominate, ngiyakhohlwa lokho okunye, but awu-seven lama-mountains ekufanele ibandla liwakhuphuke. Mase sifike phezulu kusesesicongweni kulawo ma-mountains uJesu uzobe sebuya ngoba sizobe sesidominateile. Shuthi akuhlukile naleyo teaching ye-New Apostolic Reformation. Kahle kahle silapha akayimiseli umbuso, umiselwa yithini? And abanye babo ilentuzana i-millennium yabo is popic. Ibeka kahle uma ngithi popic, ngisho ukuthi inopope phakathi, ngoba bakholwa ukuthi just like ibandla was crowned ukuthi libe part of the nation yamaRoma in 400 AD, it symbolized ukuthi ibandla seliyabusa. So as much as by those times ibandla libusa libusa umhlaba through the kingdom of the world, libusa with that kingdom, so it showed ngempela ukuthi uJesu is now ruling. So that kingdom is popic. I think lo mfana uyaqala nje aphendukele kona ukuthi wenze umbuso kaJesu awenze ngombuso we-fourth kingdom, which is the Roman kingdom. Le uJesu athe uzofika azoyinqoba. So uthi uJesu unqobe ngokuthi asebenzisane. Akushiwo ukuthi uJesu uzosebenzisana naye Roman kingdom. Uzoyinqoba full time. So we are not in a popic millennium. Nanokuthi asikuboni-ke ibandla lilokho lidominate ama-elections ase-USA nje asipruvelile lokho. Kube ngathi khona i-transformation ekhona eyenzakalayo ukuthi uDonald Trump, even though I don't believe ukuthi he's a Christian, but at least ama-policies abe nawo a-Christian, and there was a Christian alongside him, uMike Pence, and we were hoping ukuthi hayi, mhlambe uzothola i-second term bese kungena uMike Pence. Mhlawumbe a person who believes in that would say, hayi, naku siyayibona ngempela le nto, ama-Christians engene. But what happened, Donald Trump lost, kungena uJoe Biden. UJoe Biden is promising zonke izinto ongazi uyibone against ibandla. Is going to limit ama-freedoms of the church, is going to make sure ukuthi ibandla is doing izinto ezi-against i-conscience yalo. So you don't really see that in the real world, ibandla lilokho linqoba, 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 linqoba. Kunalokho ibandla liyasuppresseka, liyasuppresseka. Ibandla likhona elinqobayo. Ibandla elinqobayo yileli elingasibambe kaNkulunkulu. Ngisho ukuthini uma ngithi elingasibambe kaNkulunkulu? Kulula vele ukuthi abantu abangakholwa bazwane nabantu abakuma-powers, babe lenient bona, and then by that they will gain ilokhuzana, i-access kubantu abangakholwa and make many followers abangakholwa. But the true church, when we talk about the true church and the government, it's always in opposition. It's all, njenge-issue ye-abortion, once ibandla la-stand against abortion, they stand against the government. Why? Because the government umele intando yabantu. Umele intando yabantu. So that is not what we believe in. We believe ukuthi umbuso uzoba khona, uJesu azowu-establish emhlabeni lapho bezobuya adefeat amalokhuzana, the last kingdom eyobimile emhlabeni. Azodefeat the last kingdom, which is will be a kingdom of Antichrist nabaprofethi babo, abathathe abafake elokhuzeni, athathe abo-Antichrist kanye nama-followers akhe, sorry, Antichrist kanye nama-false prophets, babafake echibini lomlilo, and there will be a judgment there for the nations. And that judgment is a judgment of ruler leyo mbuso uJesu ayikutshela ukuthi niyohlala nami ey'tulweni eziwu-12 zakwa-Israyeli, sahlulele izizwe zakhona. So which means like kuzoba ne-order ekurulweni komhlaba. Jesus Christ will be ruling emhlabeni literally. Uma ukuthi ngibona wena emhlabeni, ngobe ngibona uJesu ebusa emhlabeni literally, ebusa nama-saints ayobe efike nawo. So that's the kingdom we believe in, which will be a kingdom of Israel, lapho nezizwe zonke ziyokhothama ku-Israyeli, zihambise ngisho iminikelo ku-Israyeli. Yabo, that is where kuzoba khona lo mbuso uJesu Kristu azowu-establish emhlabeni. Yeah, in a sense, I think that is a third view uBrother Musa ayichazayo, esithe it's a pre-millennialism. So yona ikholelwa ukuthi uJesu uzobuya before loya 1000 years wesambulo and loya 1000 years u-literal. Why? Because sithe it's one story. Le story siqala kuGenesis, chapter number 1 verse 26, athi uNkulunkulu khona rule, nibuse phezu kwey'lwane ney'tshalo, bale zonke izinto uNkulunkulu ayethi u-Adam akabuse phezu kwakho. But we saw ukuthi uNkulunkulu wabanikeza lapha kuGenesis 1 verse 26 a kingdom mandate, but leyo kingdom mandate they forfeited ngenxa yesono kuGenesis chapter number 3. So isono uma sesifika, uqala uNkulunkulu bathembisa ama-pains in childbearing and bathembisa even ukusebenza, badle iy'thukuthuku zabo, umhlaba ubavukele, ubalethele ameva namakhakhasi, zonke lezo zinto lezi, meaning umhlaba kade ukuthi babuse kuwona now is responding against umuntu. So they lost in a sense leyo kingdom uNkulunkulu ade bathembisile, bekade literal kuGenesis chapter 1 verse 26. Now but omunye angabuka leyo promise bese athi futhi uNkulunkulu uhlulekile kuma-plans akhe. But kwincwadi yamaHubo, uchapter number 8, siyasivezela ukuthi kahle kahle uNkulunkulu akahlulekile kuma-promises akhe. Le nto uNkulunkulu ayipromisile abantu kuGenesis, noma iyalile abantu kuGenesis chapter number 1, iyona uNkulunkulu into asezoyenza. And kuGenesis, kulokhuzana, amaHubo chapter number 8, uyiveza ukuthi that kingdom will be fulfilled, noma izogcwaliseka ngoJesu Kristu, okuyena esazi ukuthi Jesus is the true Israelite. So izogcwaliseka ngoJesu Kristu. But sonke siyavumelana, I think abaningi bavumelana ukuthi uNkulunkulu wathembisa umbuso and umbuso uzogcwaliseka ngoJesu. But la singavumelani khona ukuthi uJesu uma efika emhlabeni ufike wagcwalisa yini lo mbuso o-literal wayekade uNkulunkulu ewuthembisile ukuthi uzogcwalisa ngolokhuzana ngo-Adam. Then sesifika la khona incwadi yamaHebheru isiveza ukuthi asikaboni izinto zonke zibekiwe nasengaphansi kwey'nyawo zakhe. Masibheka incwadi, I think u-chapter number 2, la khona ithi asikaboni izinto zonke zibekiwe. So inini-ke la khona izinto zonke zizobekwa ngaphansi kwey'nyawo zakhe? La sesibona khona uJesu Kristu eseveza ukuthi-ke ezweni elizayo ngiyohlala ehlaleni uzokuthiwa umhluleli uzokuthiwa ka-Israel. And ilo umbuso uBranham saseveza ukuthi kahle kahle i-millennial kingdom, uJesu Kristu azobuya after tribulation and abuye emhlabeni azomisa umbuso wakhe for 1000 years and sibone lo peace ye-kingdom kade lelithembisile. But le i-kingdom izobe kanjani? Then uNkulunkulu seyayichaza i-kingdom ku-Old Testament, ichaza ngokwama-covenant awanikezile abantu. Khona i-Abrahamic covenant. Abrahamic covenant, i-covenant uNkulunkulu ayinikeze u-Abraham. And iziphi izinto esiyifunda ku-Abrahamic covenant? Sifunda ukuthi inhloso kaNkulunkulu ngombuso akusiyona specific or for one nation Israel, but umbuso kaNkulunkulu wabantu bonke. Kanjani? uNkulunkulu is restoring abantu back to into akade inikezwe u-Adam even from the first start. But uNkulunkulu uzoyenza kanjani lokho? uNkulunkulu uchoose one nation ukuze leyo nation leyo noma leso sizwe leso sibe yisibusiso kwezinye izizwe noma kwamanye ama-nation. Okusho ukuthi zonke izizwe kahle kahle uNkulunkulu uzimisele nombuso. But uNkulunkulu uzokwenza kanjani lokho? Uzokwenza ngesizwe esisodwa se-Israel. Ingakho even umpostoli uPaul maseveza uthi isethembiso sanikezwa u-Abraham. Kungani sanikezwa u-Abraham? Ukuze abe ubaba. Sanikezwa u-Abraham ngaphambi kokusoka. Yindaba osanikezwa before asoka, ukuze abe ubaba wabezizwe kanye nobaba futhi wabenzalo ka-Israel. So Abraham kahle kahle ngo-Abraham singena sonke, kungena abezizwe, and ngo-Abraham also kungena ilokhuzana u-Israel in one person. Now mase se-unfolda sesiya kulokhuzana kuDavide, useyaveza ukuthi lo mbusi noma lo muntu ozorestore umbuso uzovela enzalweni ka-Abraham, noma le nkosi izovela enzalweni ka-Abraham. Okusho ukuthi uNkulunkulu indlela azorestore ngayo, yes, uzobe restore izizwe zonke, but uzokwenza ngesizwe esisodwa, and leso sizwe leso sizwe Israel. But mase sibheka i-new covenant ayithembise ngoJeremiah, isiyaveza ukuthi uNkulunkulu akazu-restore nje abantu abangakholwa, but uNkulunkulu uzoqala enze njani iqala uma ezoba restore labantu? Uzoqala ashintshe iy'nhliziyo zabo, uzokhipha inhliziyo yetshe afake inhliziyo yenyama, afake umoya wakhe ngaphakathi kubona, abenze ukuba bahambe kwezimiso zabo. Okusho ukuthi le kingdom kuyobe kuyi-kingdom yabantu abakholwayo. So sibona izinto ezintathu la. Sibona ukuthi i-kingdom yabantu bonke because God is restoring all people. Sibona ukuthi i-kingdom ezoza nge-nation u-Israel. Sibona ukuthi i-kingdom yabantu abakholwayo izobe renewiwe. So leyo kingdom leyo i-kingdom esibiza ukuthi i-millennial kingdom le esikhuluma ngayo. So abantu abayenzayo ukuthi mase be-interpreta ilokhuzana i-new covenant, so mase bebheka i-new covenant bathi, ha, ama-Gentiles aphakathi, bese bathi shuthi awusekho ama-literal fulfillment. No, ukuthi manje we are enjoying the new covenant and siyangena sithola umoya ongcwele, akusho ukuthi lokho uNkulunkulu will not restore i-nation u-Israel, because the promise kwakade kuyi-promise ethinta kahle kahle izizwe zonke, and leyo promise yofulfilleka nge-millennial kingdom. So uvuko lungena kephi la? Kuphi la kuzoba khona ukuvuka kokuqala nokuvuka kwesibili le iBhayibheli likhuluma ngakho? Masikhuluma ngovuko, kuhle sazi ukuthi iBhayibheli malikhuluma ngovuko, ukuvuka kukodwa akhuluma ngakho uDaniel. Uthi koba khona ukuvuka kwabafileyo, uDaniel chapter 12. But ukuvuka kwabafileyo, sazi khona abafileyo abavuka ngesikhathi sikaJesu. Ngesikhathi uJesu elokhuzana evuka ethuneni, incwadi isigodela, iBhayibheli isigodela ukuthi khona babonakala bevukile kwabafileyo. Right? Of which that might be Old Testament saints, we are not sure, iBhayibheli alisitsheli ubani. Kodwa lithi bakhona bavuka. And then after that, Maye uJesu nge-Millennium Kingdom, iBhayibheli lapha liyakhuluma ngokuvuka kwabafileyo. There is ukuvuka kwabafileyo kuqala okusekugcineni lapho uNkulunkulu ezosimisa ehlala kwi-judgment. Bonke abantu uma waphila nje emhlabeni uzovuka, wonke umuntu uyovuka ahlulelwe ngokwey'ndlela zakhe, ahlulelwe ngokwezenzo zakhe. So lokho kwahlulelwa ukwahlulelwa kwabantu bonke, but there is futhi ilentuzana i-resurrection iBhayibheli elikhuluma ngayo eli-prior to i-Millennium Kingdom. IBhayibheli elivezayo eli-prior to i-Millennium Kingdom, and that resurrection is a resurrection elapha kwi-rapture kuqala, ngoba lithini iBhayibheli? Lithi aniyukufa nonke, right? Lithi ngokuphazima kweso naguquka, right? Bese lithi anokwandulela abafileyo. Njengoba sike sibandulela abafileyo nje, koba khona i-resurrection ezoba uNkulunkulu elanda ibandla lakhe. Akwazi uNkulunkulu ukulanda abaphilayo ayeke abafile. Uzosibelanda abaphilayo nalabo abafile bovuka bathabatha imizimba yabo, right? Bebethabatha imizimba yabo, bonke labo bantu bobe sebengena kulokhuzana kumshado weWundlu iBhayibheli elikhuluma ngawo. So there will be ukuvuka kwabafileyo. Ukuvuka kwabafileyo is separated into two three times. Ya, shuthi singathi i-rapture, bese sithi uma uJesu Kristu ebuya kuyoba khona laba iBhayibheli elikhuluma ngabo abakholiwe bangafuni ukuthatha uphawu, abafe during the tribulation. Ekubuyeni kaJesu Kristu will be resurrected ukuyodla ukuyongena embusweni kanye noJesu Kristu, and ekupheleni kwe-Millennial Kingdom then kuyoba khona i-final resurrection la khona abantu bovuselwa phambi kwesihlalo sobukhosi bahlulelwe. Wonke umuntu ayilande phambi kaNkulunkulu. Ngicabanga ukuthi sifike emaphethelweni, kodwa ke ngicabanga ukuthi to wrap things up nje kufuneka sichaze ukuthi kuphi kahle kahle la izinto ziyofika ekupheleni khona. Kuphi la sithi khona things will be consummated, la sithi khona umhlaba uzogoqwa? Kusakhulunywa indaba yomhlaba, ukuthi umhlaba uzogoqwa. What do we mean by umhlaba ogoqwayo, and what's gonna happen ngokugoqwa komhlaba? Uma usugoqwe umhlaba kuzokwenzakalani? Sisho ukuthini masikhuluma ngokuthi umhlaba uzogoqwa? Sikhuluma ngokuthi there will be umhlaba omusha nezulu elisha, meaning the existing world le esiyaziyo izophela. UPetro unekhuluma ngakho, ukhuluma ngokuthi uzodliwa umlilo, ukuthi just like as the first world where kwenzeka ama-floods, ukuthi naleli lizo, it will go up in smoke. But kuwona konke ke lokho, kuleyo event leyo yokugoqwa komhlaba, ila esikhuluma khona nge-last judgment, a great white throne judgment, esiyibona laphana ku-Revelation chapter number 20, where uNkulunkulu ezomehlulela bonke abantu abakhona emhlabeni, laba abangakholwa, and ebese enza-ke this new heaven and this new earth ezobe ikhona. So just as we keep on saying ukuthi it's a big story, it's a one story. Sifike sibone i-generation where uNkulunkulu enza izulu nomhlaba, from chapter number 3, sibone i-degeneration where isono singenile and sonakalisa zonke izinto esiyibonayo emhlabeni. Then sibone-ke i-regeneration, of which i-regeneration ile iqala ngoKristu mefika, esebenza ey'nhliziyweni zabo bonke abantu abakholwayo, babuyisela, benza babuyisane noNkulunkulu. And when we talk about new heavens and new earth, that is the final stage yale regeneration esuke sikhuluma ngayo. So sikhuluma ngawo wonke-ke lo ma-events lawo, ukuthi uNkulunkulu masegoqa umhlaba, uNkulunkulu ezobehlulela abantu, and then wonke umuntu ogama lakhe lingatholwanga encwadini yokuthi iBhayibheli uyophonswa echibini lomlilo ovutha isibabule, and literally uyophonswa lapho echibini elivuthwa ilokho isibabule. It's like uNkulunkulu uthi nangu umhlaba omusha, nali izulu elisha, but wena ngeke uzukwazi ukuya khona because uzomosha. No sinner will be allowed into your new creation kaNkulunkulu. So konke-ke lokhu esikwaziyo kuyobe sekudlulile nje, noNkulunkulu enze izinto ezintsha. Hlala ucabanga lo muntu onesalfa. Enye into efanele siyiqaphele ukuthi angekho ithi Millennium Kingdom izokwenza uSathane eboshiwe, uSathane ebanjiwe. Waboshwa uSathane, cabanga ukuthi nje mhlawumbe kwakunje njengoba uSathane bese khona akhahlele inceku. Bhekisomsela kanje. Yeah, but there will be a boundary. Put a boundary so sathana angakwazi ukuba ne-interference yezwe. Uzoboshwa for 1000 years. Okufuthi uJesu wazi ukumbopha kanjani. I cannot explain nje ukumbopha kanjani. Kodwa engikwaziyo ukuthi eyombopha uSathane. Membopha umbophe for 1000 years. Ukuze angabi ne-interference nabantu be-Millennium Kingdom. Okusho ukuthi because kwi-Millennium Kingdom kuzobe kusakhona abantu abayizoni. uJesu Kristu awuthi befika emhlabeni besaphila ngaleso sikhathi. Bobe besakhona labo bantu, but i-interference yesono will be limited ukuthi ikwazi ukuvela kwaSathane, ukuthi uSathane abe ne-impact ezulwini zabo ukuze ba-acte more evil. That's why even uJesu mehla uzokwehla ne-rod of iron, which is a strong rule. Okusho ukuthi umthetho yoba nangumthetho. Ngoba into eqondile, there will be order. Perfect order, hayi njengale order yama-kingdom now theologies. La uthi uNkulunkulu ufuna kube ne-order emhlabeni ka-home affairs, kube ne-order education. That's why there's garbage. Ingathi leyo. But the order iBhayibheli lisikhombisa wena, it's the order ezoba nokuthula emhlabeni, kube khona the true peace. Kuzoba ne-true peace for the short period of time, for 1000 years. Such that uzathi izame ifane sathi okuncane ofena hundreds kube kuthiwa ofena hundreds kube kuthiwa usemncane kakhulu. So it will be like just like the Adamic times, from those early days, abantu when they didn't even die on the early age. But in those times, there will be that room for 1,000 years, and ekupheleni kwawo 1,000 years, that is when Satan will be uzoqaqwa khona for a short time. Uzoqaqwa, why? Because meqaqwa kube kusakhona abantu emhlabeni abasayizoni. And meqaqwa uSathane lizophuma ayodeceive abantu emhlabeni. Already beyiphakamisa ey'fanisa noNkulunkulu, already beyiphakamisa ezenza elingana noNkulunkulu. He will deceive the nations. Ayithathe izizwe, afuna ukuyimisela impi I think u-Agog and Agog. So ngaleso sikhathi leso kuzovela isalfa evela ezulwini, uNkulunkulu abashise ababelele bonke lapho. Then this great judgment iBhayibheli ekhuluma ngayo, kube khona uvuko, ukuvuka wonke umuntu. Lithi kophuma kwasolwandle kuphume, it doesn't mean ukuthi khona umphefumulo ohlelo lwandle. Even iBhayibheli zama ukuveza ukuthi even a person ofele olwandle, even a person owafela emfuleni, even a person owanqunywa waphela washiswa, all those people, irregardless ukuthi wafa kanjani, they will come and stand before God and they will be judged. And after that, then there will be a renewal of izulu nomhlaba, izulu nomhlaba, there will be a new heaven and a new earth, and then koba khona umbuso oyoba uze kube phakade. Hayi, ngicabanga ukuthi imcacele noma ubani, nanoma ubani umuntu kade nemibuzo ngale topic, kumele ngabe emva kwanamhlanje uphuma nje egeze kubebebe. Lento ekuthiwa angiyazi lubebebe, ngihlala ngizwa ngalo, kodwa uma kuthiwa uma u-satisfied liyagezeka. Ngicabanga ukuthi ngoba sesidonsile impela, ngizoninikeza nje ukuthi nibe namazwi okugcina, amazwi okuvalelisa, bese siyavala. Angiqale ngale bese sibuye singapha sigcina ngo-Andwalana. Ya, njengamanje ngiyaqinisa kakhulu ukuthi abantu kusabamele uphenduka. Kusabamele uphenduka bonke abantu kumbuso kaNkulunkulu, ngoba uJesu Kristu yezwa uyabuza emhlabeni. Akabuyi nje kuphela ekugcineni, uyabuya even in your life. If you die, you will face ulaka lukaNkulunkulu, you will face ulaka lukaNkulunkulu kuze kube phakade, literally. It's not spiritual ukubhubha kwabantu kuze kube phakade. Bonke bebephila ingunaphakade and uNkulunkulu, they will be tormented. Bayohlushwa kuze kube phakade. Why? Because ila uNkulunkulu akushoyo ukuthi bonke abantu bayohlushwa kuze kube phakade. So therefore, yinye message iBhayibheli elisithembisayo ukuthi umuntu uyokwazi ukuphuma kulolo laka. Ukholwa kuKristu Jesu, why? Kufanele sikholwe kuKristu Jesu, ngoba uyena oyinzalo ka-Abraham, uyena ongcwele, uyena osulela kaNkulunkulu, uyena osingakwazi ukuba phambi kukaNkulunkulu, phambi kwenkantolo kaNkulunkulu, sivele sibe njengabalungileyo. So ngaleyo ndlela iBhayibheli lithi wonke umuntu oyofisa ukuba nalokho makaphenduke. Go to God. Go to God himself. Ask God to save you, to save you. uNkulunkulu usindisa abantu lokho. uNkulunkulu futhi uzoletha ulaka lakhe emhlabeni. So ngaleyo ndlela kusasimele wonke umuntu ukuthi aphenduke. Ya, ngathi mhlawumbe awudingi incwadi enkulu kuneBhayibheli ukuze uqonde mayelana izifundisa mayelana nokuphela. Even when we are facing ama-sufferings ahlukene ahlukahlukene, even masibhekene nokufa uqobo, yenzele thina ukuthi sikwazi ukuba nethemba, singakhali sidabuke njengabantu abangenalo ithemba. So ngasho nje ukuthi mhlawumbe njengabazalwane, njengebandla likaNkulunkulu, we should take hope as sizwa lama-event unfold, but at the same time I think we should work out for salvation with fear and trembling. Ama-verses a-imply i-sanctification yethu, kumele sisebenze, sisebenze kulungiswa kwethu, ngoba yena uJesu Kristu uhlambulukile. So kumele nathi si we participate in our sanctification ukuze simbone yena njengalokhu enjalo. And also kumele singaphezi umsebenzi wenkosi, sazi ukuthi uNkulunkulu akukho umsebenzi oyize. Ababazi njengoba sikhulumile, sakhuluma nangesikhathi lapho uNkulunkulu ecrown khona abazalwane, nathi siyoma phambi kaNkulunkulu, si-crown phambi kaNkulunkulu, yeah. IBhayibheli li-sufficient, iBhayibheli li-clear, li-authoritative and li-necessary. So I would encourage abazalwane ukuthi bafunde izwi likaNkulunkulu, baphenduke, bakholwe ivangeli likaNkulunkulu, baqhubeke njalo baphile impilo. Ngicabanga ukuthi it's fitting ukuthi sivale ngalamazwi, ivesi lokugcina eBhayibhelini, Revelation chapter number 22, ivesi lika 20, ivesi lika 20 no 21, uthi, "He who testifies these things says, 'Surely I come quickly. Amen. Even so, come, Lord Jesus. The grace of our Lord Jesus Christ be with you all. Amen.'" Iwona amazwi afithi ngempela ukuthi sikwazi ukuvala the talk esibe nayo namhlanje. Ngibonga kakhulu kubafowethu and i-hope yami ukuthi sobuye sikwazi ukuba nezinye iy'ngxoxo kanjena, mhlawumbe ngamanye ama-topics futhi abalulekile. Kobukelile, siyabonga ngesikhathi sakho siphe sona and siyathemba ukuthi uvuselelekile kulokhu okufundile namhlanje, and kuze kube ngokuzayo, inkosi yomusa igcine.